ngasekhaya ubingelelwa yiyo lentokazi isibhukabhuka sentokazi usiteteleke intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimoti esigodini sendaba zegudu phela. Namhlanje ke siphalelwe usothuse uthi ngithathe isiteteleko ngifisa ukuyokhuluma nomunye wabantu noma nomunye womuntu engeke nganobudlelwane naye empilweni manje inkinga inkulu ngoba ithinta umndeni futhi ithinta ingane yethu. Namhlanje ke sibheke eBhamshela la siya khona esiyazi ukuthi konakalephi kungalungiseka kanjani ukuze kiwe phambili yini lenkinga engaka esiyenza ukuthi sidinga usiteteleko ukuthi ayixazulule okwakho ukuthi ungasayindawo uhlale phansi ubuke lesibhukabhuka sentokazi bese usho kanje uthi ingonyuluka lena phansi kwesiteteleko media asambe mbukeli ngenzeka wena uyaqala ukungibona kodwa noma ungaya noma yikuphi ufika ukuthi kufika usiteteleko wathi ungokwaNdlovu isibongo unodaba ebefisa ukukhuluma nami bazokutshela ukuthi bayamazi akukho lutho esokwenza khona nalaba fowethu laba ngihamba nabo basuke beqapha ukuthi umuntu osuke efuna noma osuke ecela usiteteleko ukuthi amhlalise phansi nawe akangabibikho into ayenzayo kuwe noma wena oyenzayo kuyena yingakho kusuke kukhona bona basuke benzela ukuthi nikwazi ukuvikeleka nawe ungezwe sengathi mhlawumbe usiteteleko uzokulwisa ngoba nakho ungamazi yikho kusuke kukhona laba abantu basuke benzela ukuthi bengakuvimba ukuthi ukwazi ukukhuluma. So aluzi ukuba lincane isithando sami uzothi nje udinga ukuthi ngathi singathi ukuhlalela phansi sikhulume alukho lubi futhi asizile futhi ukuzokulwisa kodwa sisofisa ukuzwa isayidi lakho silungise la kumoshakale khona bese sikwazi ukuba nesisombululo. So angazi ngizozwa ukuthi yiphi indlela ofisa ukuthi singenza ngayo. Okay. Somewhere noma uzofisa sikhulume la. Ayinaki. Akagcina nje sembhuti mfaka imuva. Cela amagada ngithathe ibhuti mfaka imuva. Bazokukhombisa indlela yokuhlala. Ngizoma nje. Ngazi usho ukuthi uzogcina ukhathala phela. Ngifuna ukubona eduze kwami. Cha dadewethu akukho lutho lubi esize ngalo. Kunomuntu oyewasibhalela ohlelweni lwethu ingonyuluka wathi ucela ngimphekezele ezohlala phansi nawe akhulume nawe ngodaba oluthile olunithinta nobabili. Angazi noma usisi uzongivumela ukuthi ngimbuze eminye yemibuzo ukuze ezokwazi ukuziphendulela noma iside lakhe sizobona ukuthi liya corresponda yini nelalomuntu oseke wakhuluma nathi ngoba ukube sithatha udaba lwakhe yedwa sase sisebenza lona sangabe sisakunika ithuba lokuthi uyikhulumele nawe ngelakhe isayidi ubungagcina uthi thina sakuvalela ngaphandle noma sakuncisha ithuba lokuthi ukwazi ukuyikhulumela. Ngithola ukuthi unabantwana onabo omunye wabo uhlala ekhaya kubo owahamba kuwe no 13 months. Uhambeke niyohlanganisa 2 years. Yohlanganisa 2 years. Okay.
ithi into ekuhlaleni kwakhe noma ekuhambeni kwakhe ekhaya izinto zakhe like i-certificate sakhe sasingekho kuyena. Abazamile ke umndeni ukuthi usicele kuwe kodwa wangabanikeza ithuba lokuthi besithole noma wangavumelana nokuthi besithole. Wase seba nalento yokuthi ke umzali ohleli nengane uthi uhlala kanjani nengane engenayo into ekhuluma ngayo noma engenaso isitifiketi sayo. Egcineni ngelinye ilanga usabela ukuthi uyokwazi ukuya emaphoyiseni uyothi wayintshontsha ingane engayintshontshanga. Ekubeni nanivumelene noma kwakuyisicelo sakho ukuthi ihambe ekhaya. Wow, sisindaba endele yazi ngasancane. Ingakho bengithi ngivisa uhlale phansi ukuze uzoyiza kahle. Ngoba okay sisi ngakuphendula kulokho osubuzile kancane. Okay. Yeah, yena iqinisile. Lo nkomba ngaba waboy. Yebo. Lo engisanda kuhlukana naye manje. Yes. Ingane ayizange iye kubo ngokulwa. Yes. Mhlawumbe ukhona oyidubana mhlawumbe ukuthi kanjani. Yes. Into ebiyenzeka la baboy sithi isikhathi sithandene sobabili esingakaze futhi sixabane. Okay. Besunderstandana inkinga nayo. Ongawo kuba intombazane enjengami ayikho into ebingabekezelela inkinga kubaba kaBoy kodwa ngokunderstand isimo somuntu othandana naye bengimunderstand ukuthi kanjani. Okay. Ukuhamba kwengane angicabanga ukuthi khona into elisokunye umuntu. Ukuhamba kwengane sakhuma nogogo. Yeah. As baba Boy umuntu ohola angasali nasenti sigcina singakwazi ukuattend ingane sobabili. Okay. Yebo. Lapho ngisho laba abantwana bebengakaholi laba bangaphambili kwakhe uBoy. Yes. Baqale nje uhola nje mhlawumbe unyaka wesibili lo. Okay. Eqayile uhola. Yeah. Okay. Ngasayicela wayicela yini ingane kugogo ugogo ngaba nankinga wathi asilethe ingane. Yes. Siyahanjiswa ingane. Nestifiketi Necard lomgomo kwasala ngezathu ukuthi kusafayile kwenziwe njani kubhalisa umntwana. Okay. Okay, ngaqeda ukubhalisa umntwana sasihambisa ikhadi elalibalekile. Savumelana futhi naye. Yes. Futhi ayistifeti noma singahlala ngala. Isizathu salokho bekukuthini ngisaba ukuthi mangihambisa istifeti because khona enye ingane kasisi la ekhaya. Kwahamba istifeti kuhamba ikhadi khona nayo le mampondini. Okunamanje leyo ngane abasafuni nakho because baba washona. Angithi abasazi izathu kwenzakalana. Yes. That's why mina ngingafunanga nestifeti kodwa ikhadi lomgomo ngalihambisa. Yeah. Ngibalekela ukuthi ekugcineni nje asesihlukene angiyazi into azoyenza baba Boy. Yeah. Understand? Yes, yes. Kunakho ukuthi ngayithatha ingane iyohlala kubo. Yeah. Emva kwalokho mase ngithi ngiyifuna angavumi nayo. Two unakho ukuthi ngathi mayifika ngale mpondo ethi ingane yalahlwa ingalahlanga. Lento lengikhuluma baningi abayaziyo before ihambe nje ingane baningi abayaziyo ukuthi ihamba kanjani. Okay. Ayikho futhi into yaxanisa abantu la. Okay. Phela into ebe wrong la ukuhlukana. Okay. Na into engayisho. Inkinga iqale senihlukana. Inkinga nje iqala sakuhlukana ayikho into ebi wrong. Okay. Since ngiholile mina imali yezingane angaze ngize ngidle kwamina la endlini. Kunengane yomfana la endlini egulayo leso. Yebo sisi. Ngiattenda yona leyo ngane. Ngacela futhi kuyena ngisho umama emakhaya. Ngamthatha nginenkinga because imali ngihola u2000. You understand? Awilutho ngalo 2000 ngalokho kula uhamba udokotela wonke akabi right wayena. Uma ungambona mase kuthi uyagumulela nje kwayena. Ufika izolo futhi naye buye esibhedlela. Yeso. Sakhulumisana nawe ukuthi ngisacela ukunaka lengane le. Mayisi right izobe siyahamba lika Boy. Savumelana baba Boy. Okay. Into edala uqhekeko ilento ukuthi sihlukanishe uthi wayesebonza ayikho ingane igula lakha ngimenza isilimo. Because kwamina ngaze ngidle imali. Okay. Ngamtshela ukuthi anginqabi nemali kaBoy kodwa ngicela ngiphi ithuba lokuthi ngikwazi ukuattenda lengane. Kwamina ngengadli la endlini ngiattenda lengane. Okay. Yes. Okay fine ke. Baba Boy wangifonela einsukwini. Lapho sengifoyela ngokulwa ungithuka usho yonke inhlamba ongayicabanga. Ngidideke ukuthi baba kaBoy ngimaziyo yini. Yabo. Nomuntu eniqhamuka entweni mhlawumbe ngendlela benikade nithandana nendlela benibekezene understandana ngayo. Uzibuza lo muntu usho ukuthi khona into ebeyifihlile. Yes. Yes. Ngoba yabo indlela wangithukayo ngaze nganyusa ifoni ngayibeka la espeakeni. Nganyukela umoya nami ngamjikela ngehlambe eyodwa. Umbula kahle. Ngoba sengibona ukuthi hayibona umuntu angafeka umuntu akufonele nje. Ade agcina ukufona lo muntu uyakufonela uyakuthuma. Okay fine. Okunamanje akwenzile angimzondi. Ufuna ukuzwa kahle. Yeah. Mina la ade ngihlala khona bengiyisibuko sabantu. Yes. Ngihlekwa amantazana ayahlekana. Yeah. Ingekho into angisiza ngayo. Ekuqaleni ngiqalusana naye ufuqamanga. Ngiqalisana nawe wangithengela ifoni, wangithengela amajakisi awu2. Engikhombisa nje ukuthi umuntu ongithandayo yabona wangithengela nje isitoko gcwabe engayisweli. Okay. Kwahamba Boy ayi. Boy kwenzakalani? Engifihleka nalapho. Yize ngiye kubo. Yeah. Kubo ngibona ukuthi so indlela esekwenzeka ngayo kubonakala sengathi mina imali kaBoy idliwa yimi. Kanti kwamina ngiyazi. Yes. Ngihlale phansi naye ngimbuza Boy kwenzakalani? Yeah.
athi ayinkinga nje ongeke uunderstand njalo aboma umuntu mangabe nibe right yabo ngasikhathi sezohola umbone ukuthi hayi sekashintshile akuseyena lo baba boy omazi baba boy right yini hayi ngright ubone nje cha uthanda lokho kulezi insuku kusukela mhla 18 nje kuzoshaya mhla 25 yeah ngize ngibone ukuthi ayikho one day la wakhohla khona iphone yakhe ngize ngithoyele mina iqiniso ukuze ngimbuze nalokho ngize ngimdube ngimtshela ukuthi into elula manje ukuthi ungcono uvela uhambe ngihambe eduze kwakho ngoba vele anginasidingo njengoba ngila okay athi hayi ma boys uyixoxa lento ngoba nakhona ngibona imali iyangena iyaphuma hawu chaza phela kwenzakalani even nje endlini ake shizile ubone ukuthi ayikho ngisho imali ukuthi sihlanganise kuthenga ukudla you understand yeah kuyimanje azongichazela ethi kunezikweleda ngazi wayishwa uma wengane zakhe kanjani yes manje lezokweleda yakaphili kanti ngathi mangifika emakhaya mina ngathola ukuthi namanje lezokweleda akaphili kanti okuyinhlobo nezikweleda ngangabe ngisazi ingqondo yami yadideka yeah ngayithulela futhi lapho nganganaka alright shuthi ingane yakhe yomfana yaseyangichazela ukuthi hayi uma wenza kanje kodwa hayi ukuthi ubaba lezokweleda ngabe kusayizona namanje fanele ngabe sezaphela ngagcina nga-understandanga ke mina wangitshela ukuthi unomashonisa ngazi bobani wababala futhi nakhona lapho nga-understand njengomuntu esifazane ngayithule kwale ngisho ngizwa kuthiwa khona into errong ayenzayo emsebenzini ngithule yezwa ngingasho lutho ngimbuze le ntombazane ngoba intombazane kahle kahle yagcina isiqhatha ngempela ngibuze le ntombazane senza nazithini athi naye angenzi lutho intwana siyathandana sisebenza naye sisebenza naye ngala kuvela ukuthi yena uyathandana le ntombazane yayizwa lonto kusho ukuthi mina nje nginto nje ehlekisayo kuzoba khona enye intwana neshangana khona lapha ya kuthiwa njalo baba ibonakala kuleyo muntu ngimbuza ngo12 noma kuthiwa sisimina mhlawumbe ngisifebele sesaziwayo mhlawumbe yena asibonayo sesibona amanzi ngihlukene naye ngo12 endlini entombazane nendoda usuku yapi khona mangimbuza lokho kube ngathi mina ngiyona okay ngithule futhi nalapho nesinqume ngaze ngasithatha nje ukuthi ngisuke eduze kwakhe uyasazi baba laphana ngiqala nje ukuthanda nabehlana bangani bakhe abawu3 bese umunye ubaba owathi lo baba usefana nobaba wakhe lokhu uyogcina usuboleka ogcine usungathi usuzwana naye kakhulu yabona nje kulo baba mangakhuluma iqiniso ayikho into engayiboleka okay into eyenzakala kulo baba ngathini ubesisiza sonke endlini masixayekile sonke ngoba even nabo boy mesebona ukuthi akwazi ukuthenga ubisi lengane ubeyifuna kuyena imali lwabamboleki bekuyinto kanjalo into eyenza ukuthi ke ezebone ngathi nasekuclose kakhulu uthe usisi la egwelwa umntwana wahamba wasecela ukuthi ucela ngase abatwana kunobanele mhlawumbe no laba bathi babone efuleni yes wathi ucela ngibathathe ngiye nabo ethongathi because usafuna ukulungisa indaba ingane yakho lekha akho umuntu ngase wasekuphoqa usaxoxa nababo esavumelana kwa uyena futhi sangibalande ngithi ngizoba yisaphi komalume wathi ngibalande beze kuthini ngabalanda abatwana mangibalanda wacaca ubaba uyahlanganisa kuhlanganiseki shuthi bese thini domkhulu wasidomkhulu inzima into ukuthi ngahlala izingane zingafundi yabo athi ngoba nginamali angazi ngizokwenza njani ahambe lomkhulu angasho ukuthi khona azoyenza angatsheli umuntu futhi baboy kanti ngaleso sikhathi lomkhulu ezozama ukusiza lezi izingane ubaba kaBoy kade boleke imali kulomkhulu wangayithola ngokuzwa kwami namangazi wangayithola shuthi uthema engayitholi ubaba Boy le mali shuthi wayesebona lo mkhulu wafika wakhipha imali ukuthi ucela kanje kuyobhalisa ingane ukuze ikwazi ifunde zicoshele lo uniform ihambe zesikoleni yamphatha kabi ubaba Boy le yonto shuthi mina ngangani nakuthi ubaba Boy khona into aseyicabanga ukuthi khona into engenzeka la amahemhemo ukuthi mhlambe bese ninobudlelwane nomkhulu wena wazi amahemhemo ukuthi bese sinobudlelwane nomkhulu hayi ukuthi ngikwazi ngihleli nabo ubaba Boy baba Boy bengithi ngihleli naye ngendlela bexayeke yona bengithi mangihleli naye athi yazi samke ngiyafisa ukuthi ngiyilanga uthola umuntu osana nawe ungakunaka yezwa wami ngiyabona amandla okunaka nginawo ithi mina usho kuphi ukunaka waphela nakhe endlini sihleli siyapatanisa sonke yabo athi ngiyasho nje ukuthi ngiyabona uyasokola futhi ngiyabona ukuthi impilo yami vele ayikho yezwa ngimbuza nakhona lapho why usho kanjalo atheni ukuthi ngiyabona ukuthi ikwete nginazo engapheki kwami avela amahemhemo ukuthi lomkhulu athi baba Boy kuthiwa mina ngilana lomkhulu angazi kephi izindlu zethu zikanje kufike kube indlu baba Boy kube indlu yomunye umama nje wakhona emakhaya ngala bese kuba indlu la eceleni kunalendlalo baba lo baba la mina ngipheka la bonke labantu badlala ngipheka la kuhlanganisa imali kudliwe la wonke umuntu ngiphekela badle lo baba uhambe wela endlini yakhe mina ngilani nobaba Boy la baba Boy mesemsebenzini nginengane entombazane futhi kuba ikhona ukuthi sesikoleni nginengane entwana nemini ifunda grade 12 noma ngathiwa nginjangana ni baba Boy mesemsebenzini sisini ngilana ilikhehla la ngimbuza baba ubani lokutshelele yonto
athi naye abantu nje bayakhuluma ubani akafuna ukuphumela ubani igama. baboy mayiphuma yangaphandle yokhuluma ngegama lami bayabuya bezongitshela imtshela sayibu usibani banifike wathi uyikhuluma kanjani into bade sikhuluma sobabili la iphume kanjani yangaphandle athi ayakazi nakaza ayikhulumisa azayikhuluma unabantwana bangaki bawu7 bawu7 abakho u10 abekho u10 bawu7 nje okay ukuthi umthombo wethu othembekile usitshela ukuthi unabantwana bawu10 abanye babo bakubo anganoma babili noma oyedwa ubalile nje impela wababala bodwa nje sebephelele bebonke bawu10 abantwana bakubo unosicelo no futhi nabo cishe nabafica cathi bahamba izolo bekunesicelo kuboy uhamisa ukuthi uyabhala namhlanje okay kade bekubo nabo kahle buzofica nje bephelele la okay bonke alright abakubo uyena uboy nonosicelo nonokhuzana futhi bala ngoba mazibuko lani mawuthi nihambe ngala kunendawo thika maziwe ebhalwe emvoti bese ngomazibuko bangalapho abekho ngisho kude okay lawo bantu ngiyababona bese kubo yena ulokhuzana uboy okay ngiyakuzwa ke siswami mawuchaza uthi inkinga yakho kwaba ukungathembi ngesimo sokuthi kuye kwanehlela la ekhaya lento yokuthi kuhambe isitifiketi sengane begcine sebenqaba nayo. Umbuzo wami ke ula ingane Cynthia isitifiketi wayenzela nini yona? Ihambe vele yakuba ivele isitifiketi binaso. Isitifiketi uboy sisenze nabo aboy isitifiketi ngizange ngiseze ngedwa. Sasenza naye home affairs. Okay. Nayibhalisa grant. I-grant asishongo sisiqeda unoboy sasibhalisa igane khona ingane ngaphambili bengaholi bese kufanele iqale kulungise laba bangaphambili qala bese kuyimande ehola uboy kwakuyisiphi isizathu sokuthi bengaholi kwakade kulahleka amakhadi la ekhaya nenakhunja nakhona ngasasathi ubani kodwa into zomndeni njengayiqheya into zomndeni engahlangani nalento engangeni okay yes nakhona kuze igcine engaholanga lezingane kuyiqiniso kangakanani ukuthi uthe umusuka la inanihlala khona nobaba kaBoy washiya unezikweletu ozenzile noma unesikweletu osenzile okuthe uma usungasekho wahluleka ukusikhokha ngesimo sokuthi sase sizalile sinesikhathi eside singakhokheliwe sagcina sesenza imali engango 3900 la kuyena umashoniso waze wabuya wazothi umama womntana wakho waboleka imali umeboleka imali akasakwazi ukuthi ayikhokhe isikweletu sesisele nawe kwagcina kuphoqelela ukuthi yena asikhokhe uyayazi yini leyo nto efana naleyo noma uyazi imali yabolekwa kubabugumede ayikho enye yabolekwa kumashonisa ayikho enye ngayiboleka icena uyena amashonisa lo babugumede umashonisa yebo okay isizathu sokuthi kubolekwe leyo mali kwangeyona futhi imali enkulu kwakuyi1000 mangikhumbula kahle labolekwa yini nobabili labolekwa sasikhuluma sobabili kodwa umuntu wakhuluma nogumede njengomuntu wayimazi like umashonisa yimi kodwa isizathu salokho wayazi nayo baba kaBoy ukuthi wayazi baba Boy sasikhulume sonke ukuthi baboleka leyo mali isizathu salokho kwaukuthi ingane ubisa lokho because baba Boy uholile waqeda imali yaphela angababikho kodwa mase iveza manje useyiveza ngokuthi wena waboleka imali engasi usebuya uzotshela ukuthi uma wengane yakho uboleka imali efana nale isizele kangaka sekuphoqelela ukuthi isali ilungiswa uyena okwathi uma sekutshela ngakho wagcina ukwazi ukukhokha u500 kuphela kulo 3900 wawususele kwagcina kumphoqa yena ukuthi akawuqedelele le mali enye isasele ngesimo sokuthi wawusuhlulekile ukuyikhokha uthi yena yabolekwa engazi yes ngizokuxolisa lokho sisijoba ngisho ngithi ukuhlukana kami naye mawukuthi kunamaphutha azovela othandweni akekho umuntu ongabi nalo iphutha sonke siba namaphutha kodwa leyo ukuthi ngaboleka imali kubabugumede engazi iphutha sasambe sobabili siyoboleka leyo mali okay ukuthi mina makuphuma imali engane ngizoyikhokha leyo mali yes naye futhi uzokhokha makwenza ngoba njengamanje ingane akwazi ukuthi izodlana because engenabisi ngenalo siyayiphuza amanzi ngoba ngisho nje okay sithola ukuthi uthe uma ekhuluma nawe mayilana nekhadi lomntwana wathi wena phambilini not manje phambilini wathi usakhanda ama blocks ucela bekubekezelele bona benomama ngoba usazama ukukhanda lawo ma blocks lawo engazi ke noma wawuzowadayisa noma wawuzowenza asizela ekhaya yini wathi ucela ukuthi bekubekezelele ukhande lawo ma blocks uwaqeda uzobe sewuyakwazi ukuthi ubathumelele yona imali angazi noma kuyiqiniso lokho ngikusho noma kusile iqiniso wazoyihlanisa engahlangani okay ama blocks ubaba Boy akhuluma ngawo ngifike sakha ama blocks kubo kababa kaBoy
Okay. Yes, kahle ngilawa boy kafana la ekhanja nami ngikanje. Okay. Safike sahlanganisa imali ukuthi kwakhiwa ama blocks aba boy. Yes. Akhiwa kawa boy ama blocks aqedwa. Yes. Sema sesiqedile kwase kufanele ukuthi kwasho yena futhi. Yeah. Wathi maka boy sekufanele manje ulungise ama blocks asekhaya. Yes. Njengoba ngikhuluma nayo lawo ma blocks mhlawumbe awathintiwe naye kubo. Lawo ma blocks lawo. Siwakha sinayo. Okay. Okay, ngabuya ngazothi sihlaba ihlathi lesibhengisi semfuleni ngekhanda lami. Ngakha lawo ma blocks ngabeka ngala. Akhona. Nakhona ngiwakhela ukuthi Necard kunesalukwazi sashona salukwazi ngasala mina. Okay. Okay. So fanele mangibalansisa into ebengiyenza. Angani mhlawumbe i-wrong noma iwububi. Into ebingiyenza bengisimangibalansisa ngale kawa boy ngibalansise nangala. Okay. Mina baba ayikho imali bekanginikene esandleni esasambeni sokakha ama blocks nakhona lapha ayikho. Phela bengizama ukuthi isenta elivela kuyena asambeni sokwenza nakubo ukuze kube right. Yes. Phela yonke lento isivela ngokuthi aveze izinto ezikhona nezingekho ngokuthini mina sengihlukanile naye. Kanti yena uwrong kulokho nami ngirong lami side njengoba ngisho bekufanele yena abeke into eqondile ibe kanjalo kuphele kanjalo aphinde asho usamke wenza ukuthi nokuthi angabe sethi yena bengingekho entweni ukuthi engathi khona into bexabene nomuntu. Okay. Ukuthi lento mase iseyichaza yena ngendlela owawusucele ngayo iba bhlungu ngoba isondo sikahulumeni suke singakhishelwe ukuthi senze izinto ezisekhaya igcina ingane inganakekele ngoba uthi ingane iyasokola ekhaya. Uthi why isokola? Uthi isokole naye amandla akhe hamba angafinyelele kwenzeni isidingo ezinye ekhaya. So le mali eyisondlo sikahulumeni uhulumeni owathi isondlo sengane sihlala noma sisebenza la ukuhlala khona ingane ayisitholi. So uthi uyayibona iyasokola ingane kakhulu ngesimo sokuthi amandla kahamba angafinyeleli la ezintweni eziningi okumele ngabe ziyenzeke ezimayilana nengane. So nesalukazi sigcina sesisokola. Yikho ke ezewasukuma nanokuthi ugogo benovalo lokuthi isitifiketi ngoba singekho ngakuyena. Ugogo ngelinye ilanga wena ungayomvulela icala emaphoyiseni uthi wayintshontsha ingane engabibikho into angakwazi ukuyivikela ngayo ukuthi angintshontsanga ngoba nazi nezinto zayo ngihleli ngazo. Angithi ngibona ukuthi baba boy usho into exactly efana neyami. Lento esatshwa ayibona ngale ilento esatshwa yimi nami mangithi noma mhlawumbe mina nginalungelo ukuthi ngisabe. Baba boy ngendlela ngithiwe ngakhona ngimcela into eyodwa ngoba wathi ingane ayinankinga emakhaya ingagade kanjani. Yabo nje ngine show ukuthi ngisho malume wakhe abayazi into azoyenza la. Mina la ekhaya nginomndeni. Okay. Uyayibona lento eyenzeka la ekhaya egcekeni bazoyizwa but ngizophendwa ngibe umuntu omubi mina. Yeah. Ngoba kufika abantu bazokwenza izinto ngaphandle kwabo. Njengoba naye nomndeni engineshow ukuthi awazi. Angina baboy bilula lento. Bekufanele agibele eze kumina angitshela maboy kanje bengize ngingabe nemali engane. Uthi intedala ukuthi agcine engasakwazi ukuza kuyi ngoba ubesegcine sekufonela ungasawabamba ama-calls wakhe. Engifonela kuphi ngoba inamba maboy ithole manje ngoba ithola kunoxolo. Engaze ayihluphe nokuthi azangifonela. Ngayihlupha mina simangakhombisa ifoni yami ngacela inamba ngithi anginezi namba kagogo. Wagoloza nababoy yathi ngiyaza nginike. Ngoba ethi wathi ngakusende inamba kaboy nakhona inamba kaboy akazayisendele mina inamba kakhulu kaboy wayisendela usine phezulu. Usinema ngimbuza wayisenda wangithendela inamba mhlawumbe ku-Facebook noma ku-WhatsApp mina engayibonanga wathi cha manga ngakhohlwa. Yes. Ubani onephutha lapho yimi njalo stili. Uthi awukazi uzuyicinga ingane since wayishiya, awukazi uyifonele, awukazi uyibona, awuzihluphi ngayo. So uworried naye ngokubuka ukuthi ukhona yini umuntu wesifazana ongathatha ingane yakhe ayise ekhambeni noma endaweni iyohlala nomunye umuntu ajike lapha angayisini. Sis, ukhona umuntu wesifazana ongamithi ingane yakhe inyanga ezonana ahlala naye eswini einyanya. Akekho. Bayakwenza. Emjondolo bengeke ngize ngihlale nengane ngibuka abantu naye bona ukuthi sibuka abantu uyazi ukuthi uyavuka uyasenza mina bengasebenzi. Uyazi ukuthi uyavuka uyasebenza kodwa igcini kosuku ingane ayinabisi. Eyami ingane kube yona yodwa encela amanzi ngoba ubisi lungekho. Bekufanele kwenzeke kanjani? Qhubeke ngihlale naye emjondolo. Yonke beyifuna leyo yena. Ekuhlukaneni kwenu nalwa. Angifuni ungena kakhulu. Angaze ngilo no baboy kuphela ubaba sengibuza ngoba sekuvuka izinto eziningi kagwala bekungekho bengingenahlobo mina kagwala. Baboy bengenasihlobo kagwala. Kodwa baboy benehlobo eziningi kagwala engazazi mina. Okay. Engathi ngifika mina ngathi ngifika kubo ngatshela baboy nabafana abawu4 bashona abawu3 wasala yena. Akaze benosisi akaze benalutho. Kodwa kagwala ube nosisi bonke abamtshela izinto abuya azoyibeka la. Mina umuntu mhlawumbe umuntu angifazi la kunoma ukona ingane newelela eduze kwakhona behlala khona. Mina baboy bengishiya endlini aphinda ngifice endlini. Yes. Ngizibuza ukuthi lento nakhona ngidideka because sithandana baboy be right kabi.
bengidideka ukuthi konke lokho akukhuluma ukuthathaphi ekugcina kosongithola into engekho futhi uyena ohamba ekhuluma into ngaphandle ngokucabanga kwakhe ukuthi ngabe khonto enzakalayo enzaka lokho bamjikele bona labangani bakhakhuluma kubona bebuye bezotshela mina leyo nto. Okay, uveze lokuthi awuzange wathembeka esikhathini benithandana kusona noma ubungesiwe umuntu abezitshela ukuthi nguyena ngesimo sokuthi kunezinto eziningi wawumfihlele zona ngempilo yakho. Okokuqala nje njengalokho kokusho ukuthi unezingane eziwu10 ongakazi uzumtshele ngazo. Okwesibili uthi unengane owake wafika nayo wathi ekambhuti wakho yashiwa uma wayo kanti yena usetholile ukuthi kwakuyingane yakho okusho ukuthi ngamanye amazwi wayiphika leyo ngane. Manje konke lokho mina ufuna ukuzwa kona sisi kukhona konke lokho babo usakhiphiswa ukuthi wanakho mina nginqabe Nestifiketi engane uthi noma mhlawumbe kukuhlambalaza igama lami. Cha uthi into edala ukuthi angasakwazi ukukuthemba ekuthenini kwasona Nestifiketi yokumnike sona noma uyokulenze iqiniso lengane. Lokho Nestifiketi singeka sithole baba boy. Okay. Ngezinto nje asezenze kumina ngingekho kaGwala because ukuhamba kaGwala kwami ngibuya ngiza la ngithi ufuna ukumnika iphisi ukuthi abone ayikho into engiyenza kaGwala nje wazohlala ekhaya. Lezo still wasala kaGwala wangichaya kaGwala babuya bonkani bazongitshela. 2 uma efuna Nestifiketi angikwazi ukukhipha Nestifiketi baba boy asisele emapondweni ngila. Okay. Into azongisiza ngayo iyodwa kuze ngiphume kena ngoba kusho ukuthi yena ulwa nami manje mina ngili nobaba boy soze futhi ngilwe naye. Uma ebona ukuthi uboy yamxaka nje manje akambuyise ngizosafarisha naye ngoba uboy into ezokwenzeka la angithethelele uboy side la boy kuphela. Uboy uzogula kusasa uboy ngeke azasindise 500 kuphela. Kufanele ngithathe imali nalezi ngane ngikwazi ukusiza uboy naye kuze abe right. Kungani lokho engakucabangi kumfundo ngikwazile ukwenza enganeni yakhe lokho mina. Noma mhlawumbe le ingoba ngeyona yakhe legulayo. Akaze azayimention ukuthi mhlawumbe unomntwana ogulayo ohlezi naye akaze angaza kumention lokho. Umention okwrong ngami. Umention nje lokho engitshela khona ngawe. Okwesibili into eyinkinga kakhulu leyo ukuthi kuyayithiwa isondlo sengane sidliwa la ingane khona. Ayingasokoli ingane uhulumeni uhleze esho njalo ethi ayingasokoli ingane kunesondlo sayo. Uma kuukuthi asikwazi ukuya le okusho ukuthi ingane ayibuyize kuma wayo ukuze izokwazi phela ukunakekelwa imali yayo ngoba iyona mali yakhishwa uhulumeni ukuthi ilekelele lowo mntwana ukuze akwazi ukukhula kahle. Esiye singakuthandi thina sisuke singezile ukuzongena ezintweni izenu noma kodwa kusuke kubuhlungu kakhulu ukuthi kuze kugcine kuba khona ingane ekuthiwa iyasokola kodwa inayo indlela yokuthi ingalekeleleka ukuze ikwazi ukukhula kahle uhulumeni wayiveza. Kuyangithusa andikungiphatha kabi ngiyasibuza ukuthi ngoba mhlawumbe mina ngiyintombazane engenamzali engenamuntu yini babo ehlukane noma wengane zakhe la akazaza yilwe indaba ukuthi ufuna imali yengane zakhe babo kushuthi uyilo la kumina wami ngihlaya naye phansi ngamchazela ukuthi nje manje wagula ingane nje ngicela ukusiza ingane kushuthi ingakhelwa nami uma wengane zakhe ubaba akazayifuna enhlobo imali until namanje akazayifuna ingane bezihlala ekhaya zonke ingane kababa yes kodwa imali kaBoy ibihlala kumamfundo engayilethe ngisho ukuyiletha futhi ubengakazi sayibiza. Ngiyibuza umbuzo ukuthi kungani ezongicindezela ngoBoy manje kodwa abanye ngimchaze futhi ngibe ngimchazile sisizathu ukuthi isiphi kungani mina ezongicindezela ngaleyo nto azangibizele nina uhlula nje simple nosisi omdala mina uhlula ukubiza sisi mdala abize sisi wakhe la eBhambayi azohlala waphela nosisi wakho zalomunye ubaba ahlala nami akhulume asho into ayifunayo benge ngize ngimnqabele njengoba ngisho ngithi ungayibona lengane ngisho ukuthi ayikho right nawe ungayibona leyo nto ukuthi mina anginalo uso nje endlini akunakho ngisho ukudla yini ngisiza ingane le yakhe ingoba ngeke ngikwazi ukuyisiza ngemali lezi ingane njoba yena enza into ayenzayo. Ngiyalinganisa sisi ake iguyele ingane yakhe nakho namanje usahola imali ingasali ayigwele ngani uBoy engasizwa yini lo 500 kuphela ngeke kufanele mina ngenjani ngithathela imali nezingane ngisiza uBoy angithi zisafarishe lezi ingala kuze kusinde uBoy because uzalwa yimi naye angithi kungani ke makumele ngisize enye ingane yomunye umuntu ingasizakali yona. Uthuke waba nakho ukugula uBoy abe nakho kakhulukazi esando kufika uthi wavele wagcwala izilondo umzimba wonke uthi wakubikela futhi ngodaba olufana nalolo awuzange ukhombisa ukukhathala umama wakhe uyena wayesukuma noma walisukumela lelo daba ukuze umntana egcine ebe right manje uyabona ukuthi engathi awuyikhathaleli noma awukhathazeki ngayo ngoba ukwazi nokuthi uze uyicinge noma uyisukumele ngisho ngathiwa ayiphilile. Uthi yena wakwatshela mina ukuthi ingane ayiphilile. Yes yayisanda ukuhamba ngaleso sikhathi. Baba Boy wangifonela wathi makaBoy ingane asho ngithi unezilonda wathi umilwa amaqhuqhuva
yabona umuntu mayezothi ingane nezilonda sesiyilonda ininto wathi ingane ibilwa amaqhuqhufu ngathi okay baboy njengoba ungitshela lento vele kusekuphathi nenyanga seholiwe kudala ngenze kanjani wathi baboy cha imali ngizoyigodukisa ngiyise emakhaya ngafona futhi ngakhuluma nomama ngaleso sikhathi wayesesenza uMTN futhi hayi umama intombazana ehlala noboy noma lokuzana noboy nokhulu kaboy ngakhuluma naye ngikhulumisa nogogo wangitshela ukuthi cha bekuyilonda kodwa izinto sengiyizamile use right umntwana ngabuza futhi nakhona lapho ngoba ubaba boy ungifoyele inyanga mase komhla 15 ayikho umuntu osuke nemali emayini yeqolo angiphuzi mina intshwala akekho umuntu osuke enemali emayini yeqolo yezo okay fine gogo ngizobona makuphela inyanga wathi khulileka imali sengizamile abantu bami ngamlungisa umntwana ayikho inkinga qhubeka ulungise lenkinga ubuthe ubhekene nayo ingakho bengathanda baba boy sakutshela wabe ngibazi into ezodlula and ngifuna ulungisa into bese niyaqeda kwayena ubaba boy selika simbekezelile yeso that's why ngithi kumina mhlawumbe kungani enza lento ayenzayo noma mhlawumbe ingoba engenandaba nami noma futhi engenandaba nje cause ezakhe zomshado waboy usanganiswa izona zigcwele ekhaya akaze acabanga ukwenza yonke lento kungani yenza kumina lento cause nakhona kwenzekile into efanayo yokuthi ahlale nabo labantwana kodwa kungekho izinto zazo kuwe kodwa wangayisukumela yenzekile lento nje futhi iwest yeso ziwest izinto engazizwa lapha mina ukunokuthi nisengaza stress ngokuthi mina isitife somntwana ngesisanga azangilethela abantu kungane saba mina seqeni babhosa ba mina manje sis uyezwakala inhloso noma isizathu sokwenza lo msebenzi kuStetelegu kwakungesikho ukuthi azolimaza izinhliziyo lavu zabantu noma azohlasela abantu kodwa inhloso kokuthi akube khona isisombululo esiphumayo odabeni oluthile oluthinta abantu ababili ukuze ngelinye ilanga engabibikho osegcina izitholwa eselinyazwe womunye noma eselimaze omunye ngesimo sokuthi akatholanga ithuba lokulungisa into isenesikhathi isona sizathu sasenza ukuthi ngize ngithi ngizozinikele kulekelelena abantu ukuthi bekwazi ukulungisa noma ukuxolelana makukuthi khona la ungenzekanga kahle noma ukulungisa amaphutha abakwazi ukuthi bewenze empilweni kwangesisi isizathu ukuthi kube khona abahlukumezekayo noma kube khona abazizwa sengathi bayacindezeleka sisuke sigwema lo msindo wokuthi angingabibikho kusasa into ethi seniyazingelana senifuna ukuthengelana abantu ngezinto ezincane 2 akungabibikho umuntu ogcine ephoqeleka ukuthi akenze into angayithanda ukuyenza isibonelo nje besingenayo ishow yokuthi wavuma ngempela yini ukuthi ingane ihambe ekhaya okuyenzeka kwesinye isikhathi abanye abantu beyithatha ingane ngendlela abayithatha ngazo kodwa sigcine kube ukuthi babengavumelananga bobabili akakwazi mhlawumbe omunye ukuzikhulumela nokuveza iside lakhe lokuthi ngangathanda ingane yami ukuthi ihambe isizathu sokuthi ngize ngifike ngizozibuzela kuwe mathupha leyo ukuthi asingazi uhlangothi olulodwa lomuntu ebekudaba lwakhe bese singasakuniki ithuba lokuza ukuthi ngabe wawuthanda yini ukuthi ingane yakho ingabibikho eduze kwakho na bengitshela ukuthi ubaba kaBoy kahle kahle into bengitshela yona bengitshela umuntu wesilisa omuthandana naye ingane yakho uma ufike naye kuyena uyithanda njengoba nawe usuke uthanda ingane zakhe lonto bengitshela yona ubaba Boy ingane zakhe beyivakasha lapha mina ngikagwala bengenza sure ukuthi ingane zonke ihamba zi right even ishengenamali yena ibamba itoko la ethonga ngathi maPakistanini kodwa bengenza sure ukuthi ingane mifika ingena into ogqoka ngiyayithenga lonto ogqoka ukuze ingane ihambe i-right izizwe ijabulile because ingane umuntu engizana naye kuyangimangaza lokhu ukuthi ubaba Boy masegule yami ingane ifayile enza into ayenzayo kodwa kumuntu unjalo vele engizongisho ukuthi uyazi uyenziswa yini phela bengamazi ukuthi uyilo muntu awuyena njengamanje sengivezela khona ukuthi uyena umuntu kanjani yabo ukuhambisa kwami ingane noma ngeke ngidalule igama lomuntu ngoba ukudalula igama lomuntu enye into yes kodwa sometimes lo wasisi wangakubo kwababa Boy kube ngamlalela mhlawumbe namhlanje ngaba ngikho kulento khona wayike waxwayisa cause wake wangixwayisa ukuhamba kaMakamfundo ukuthi uMakamfundo wahamba kanjani kwasuka kwayapi ngase ngitshela ukuthi umuntu mina vele umuntu manikhule ngandawonye uba nalokho yabo namhlanje wasekwenzeka lento ubuye into eziningi kimi and ngiyakuthembisa ukube ngangiunderstandile ukuthi ekugcineni kungaba kanje uzoba kanje angeze ngimisa ukuthi ngizohlala naye ngihlupheke naye idlumbhubhudlu kuze kufike leso sikhathi ukuthi ahole kuyezwakala dadwethu okwami ke bekuwukuthi
anginihlalise phansi nikwazi ukuthelelana noma ukukhuluma omunye akhipho kwakho kusesifubeni komunye ngoba ngingekukhulume mina sitetele konke ngoba angikwazi futhi into engiyikhulumayo yinto engizwa ngomuntu eyisho ukuthi kwenzeka ukuthi noma yinto esiyithola ophenyweni lwethu esisuke silwenza bese sikwazi ukuthola ukuthi kwenzakaleni phakathi kwabo noma ikuphi inkinga angazi noma dadwethu uma ungasivumela ubungathanda yini ithuba lokukhuluma naye noma lokuzwa isizathu ukuthi ukuyimbuzela yena imibuzo ukuthi bengeke yini enze ngenye indlela ukudlula le ndlela senze ngayo manje na engicabanga ukuthi umbuzo ofisayo na ukubuza kuye ukuthi into ukuthi engidida siyaxolisa ukuphazamisa la okay kodwa into engidida kuyena iyodwa babo ungifonelile yezwa wathi samke washo nje kanje wathi ngiyacela ukuthi makuphela inyanga imali engane uyihambise uyisekhaya angamphikisa futhi phela ngimtsheleni wathi ifuna ihambe direct ifuna ize kubani iqale kisho izoqala kuyena bese kuyimande ihambe engikwazi ukuthi imali ngiqase baba boy njengoba ngisho baba boy ngihlayile naye why kwamele iqale kuye ngiya understand yes ngathi mina ngicela nginikeze inamba yasekhaya njengoba ngisho sithi mangakhombisa imessage nefona nami ngishiye eKhelesi lapha emfuleni la abantu ngiwasha nabo nje ngiyabazi mabethi umuntu angiyibona ngifoni ngekwazi ukumphikisa ngiyambuza ngithi ngaze ngamnika ngathi kukhona konke lokho sikukhulumile kade ngithuka nalapho khona konke lokho sikukhulumile ngiyayicela ungisendele le namba kuze ngeze ukuhlupha ngabhala kanje manje sakhona lo message akaze aphinda buyele kumina baboya ngisendele ilento inamba le wawuyitshela phela into wangitshela yona wangitshela ukuthi inamba ngakusendela musu wayilahla ngendlela ngamtshela ukuthi inamba uyisende ku Facebook phinda phela uyisende futhi hayi kumina ngicela ungisendele inamba wanqaba kufanele ngenze njani ikuphi okufanele ngikwenze mina ayikho enye choice onayo awongekho futhi enye indlela ozokwenza ngayo ngaphandle kokuthi uyinike uyena so angifuna kungimangazile kungimangazile ukumbona emotweni kodwa futhi ngabuye ngaba nakho lokho sisi ngiyabheda ngeside lami uyabheda ngeside la kodwa bese sikhathi ngibuye ngikhokhele baba ukusengisile kumina ukuthi ngiyintombazana kusebenzisile futhi kuze nginamuntu kanti abantu enginabo abekho right bahlaza uma ngathiwa nje ngiyabafoyela manje ngibatshela kwenzeka into kanjela bengayithatha ngenye indlela kanti ayiyo into enzima le yes ungena nje emzini nomuntu kwenye into uyayazi lo mthetho emampondweni njengoba ngitshela whatever yonke lento ayenzayo baboy abayazi umfu ngoba imshoko kube ngaza ayivume lento le lokho kuyakwazi ukuhlala nathi phansi asibonise akekho umuntu ohlule ukukhuluma into especially umuntu ongena mama la yimini bese ngicabanga ukuthi naye ugogo utshelwelele lokuthi awusayibambi incingo ngingayibambi kuphi angithi uyabona la ikhawune number zeingane ezingaki baboy unenamba kaKhanya unenamba kaSiswami unenamba kaLwazi unenamba kaMbho unenamba kaSnake 4 weingane zonke lezi ngane azwa answer amafona wababoy mawukuthi kuyama kangitholi noma kahlahle njengoba ngisho ngithi noma kahlahle kusawuqhubeka ukuhlambalaza igama lami ngiyafisa ukwazi makuthiwa ubaboy angimbone mina njengamanje ngimbuke emva kweinhlambe ezisikhathi sengiphezulu kusafanele mina ngiface ubaboy ngimbuke futhi ngoba ngintombazane phela fanele ngibuke yena ngilayele yena ukuthi uzothini kuyona yonke lento aseyikhulumile ke isifine uyikhulumile khona ukuba ungifonele ukuthi kunabantu abazofika ube ethi ngizobaleka ngibalekela ukuthi kuza yena la kanjani ngoba ngisho sisathandana mina ukuhamba kwami babo yazi ngazakhombisa ukuthi bevelisa nothando nami uhamba kwami kagwala 100 rand kuza la u40 rand kusuka ethongazi u40 rand kusuka la u15 rand kusuka yagwala umuntu onothando nomuntu mina bengikwenza lokho ngingasebenzi kodwa bengenza short mangithola imali fanele ngiyeke babohlule yini mangisuka kwagwalize la akaza ngayixaki ngobani bengenandaba akangasho ukuthi yena mina efoyini bengatholakala yes ngelinga bengize ngifona ngena number nangu khayihla eyami ifoni nginga understand noma iblockiwe noma kwenze njani ifona ngenamba yakhe ehla kuze ngimthole mfana la izansi la kamakhelwane ngicela ngifonisa ingene number waboy kodwa ingangeni ngiyibuza ukuthi kwenzakalani ngingabi nandaba futhi ngayinaki lonto yini ikuphi okufanele ngikwenze ukuze baboy ezizwe happy asiqale la lento uma nomngani wakho ngiyalinganisa ubhuti nomngani wakhe la ngemva kwami uhleli naye la emtshondolweni uyifikile intombi kabhuti le ivakashile izohlala nobhuti ubhuti uma esuka ephuma endlini unayi right ukuthi mawe ingane zami ngicela siyohlala phezulu kokanye athi mfowethu mhlawumbe uxawa izingane lezi engifikela zona zoyihlalisa la ubona kuze yafunda okay ke mfowethu ngicela siphume sihlale ngala ngithi umuntu ofike naye yes akahlali la endlini yethu uza ngoba ezodla hlanganisa ukudla la azodla kuphela unendli yakhe naye if uyabona content zakala njengomuntu oshenqayo yena
Fanele sibafu ngicela siphumise Ohlala kuleyani sobabili njengabantu abantu abanjani ebevele beyinteka eyodwa. Mina ngibazi abantu ngifikele kubona. Yeah. Likuphi lami iphutha nginayo iright ukuthi mina hamba sibani la kanjani engaletha ngayimini umuntu. Baboy mina angifuni kama kagwala ungibwanisile nabantu kodwa ngathula. Lonke angaze ngixoxele umuntu ifinish usisi. Usisi ukwangibuza ngelanga la efikile. Bengiqala since ngasiwa kagwala ukukhuluma nosisi ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nobaboy. Yezo. Yeah. Ngoba naye sengibuza ngoba indaba esezizwa usisebenza uthongathi. Yeah. Ngoba esezizwa into eqhamuka ngala. Still ngiphike ngoba ngisilima shuthi bahlahla bengisidomo ngabeya kanjalo. Ngiphika ukuthi lezi zinto angeke kuba yikhulunywa bababoy. Yeah. Yabona umuntu ungathana naye umazi indlela ayiyona kanti ukufihlelile ukuthi kanjani. Yes. Yabo. Njengoba ngisho namanje ngithi ngeke ngize ngimzonde kuyona yonke lento ayenzile. Futhi anginankinga kodwa ngiyazi ukuthi inhliziyo yakhe iyazibuza ukuthi lento why ngiyenzile kusamke ngoba angikwazanga ukuyenza komunye umuntu wamenza wesike. Mina asike isikwete ngimshiye naso baboy ngaphandle kwalesikwete asishoyo. Asikho isikwete ngimshiye naso mina. Emva kwezikwete ezingaka umfazi wakhe shuthi ngoba umfazi wakhe wayemthanda kakhulu ke shuthi kwaphela akakwazanga ukwenza zonke lezi zinto. Even ngisho emhambisa izinkantolo kuphi akazayo emenze yonke lento. Uzokwenza mina nje ngobani? Shuthi ngithathe kancane wathi nje vele nje into engenamuntu le into engenamsebenzi walutho. Anginazi izimpendulo zokumphendula dadewethu. Ungamphendule sisi. Yeah. Ubaba into azongisiza ngayo yodwa. Ungithathela ingane yami kubo angibuyisele yona. Because ngisema ngibatshela abantu abadala kwacaca kuba lento iyabonakala isiphetho sawo kuzoba yini. Yeah. Yabo mase ngiqhubeke manje ngibafayile manje banikhona umalume ngibatshela sewukanjena ke manje. Yeah. Sikuzophinde kube okunye ongapheka amandla ami vele nengane ngangihambise ayikho ingane ephisa nayo sisi. Nengane ngangihambise ngizathu ukuthi ngiyayibona ukuthi ingane ayikho right ayizukuba bikho right and emjondolo mawukuthi impilo emjondolo uyayazi. Emjondolo kuyabukana kuyajajwana. Exactly. Ngokwazi ukuthi anginamuntu ongibambela ingane la ukhona ugogo ekhaya ngayibamba ingane ngavuma ngelami side ngale kokutshela omunye umuntu. Sometimes engeke ngibone ukuthi engathi ungaqala ukukhuluma nomuntu omdala kunawe usithola isivumelano ukuthi uyenze into ngoba egcina igcina seyinkingeni ezinjengalezi sengipheka wazo manje. Yeah. Ingithusile lento ababoy. Okay. Kakhulu. Yabona nje kuze ngikwazi ukuthi ngisindise lengane la endlini ngingayithuki sengiyibona sengimgamanxisa entweni angagamanxa ngibona ngeke ngize ngimphoqe ukuthi lengane la endlini ayisinde ngenxa ukuthi yena akathandi. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza lokho. Kodwa kuze ngikwazi ukusindisa lengane ngoba u2000 awuyilutho sisi. Yeah. Awuyilutho usindisa ingane impilo yengane kwawena ugcina usala endlini ungenalutho. Ilo 2000 engikhuluma ngawo la mina. Lo yena asewenza ihlaya phekwe izinto ezingaka mina sengibezele kuyena ngaze ngazenza ihlaya uma engathiwa mina ngithatha ingonyulu kwababoy kuthiwa ngiyayikhipha sengabe ukuthi mina ngiyamhlambalaza ngeke ngikwenze ke lokho yazi ngenzani kulungile akabe right yena ngale zama ayikhiphile akabe right ngeke ngikhiphele uso lwakhe mina because ngiyazi uma sekuthiwa ngikhipha inkinga zakhe mina mhlawumbe ngasingavese siqhubeke siye kude kanti angithandi. Okay, dadewethu ngokubukelela noma ngalesizathu sokuthi mina ngiwumuntu okhulele emakhaya ngiye ngikubone kungekusiyo into ekahle ukuthi ungathatha umuntu owawukade uthandane naye bese uzomfaka egcikeni ukuze ukwazi ukukhuluma inkinga naye. Namanje angiboni nje sizowasikhuluma nobaboy mina. Engicabanga ukuthi nakuwe engqondweni yakho kukhona lokho ukuthi awazi ukuthi ungayikhuluma uyithini lento naye. Kodwa usiteteleko eyedwa noma omunye umuntu sengasho athi usisi uhlulekile ukubuza ubaba omntanakhe izinto akwazi ukuzibuza usiteteleko kodwa washiyeke nemibuzo okufuze ngabe uyiphendulwa yilowo muntu abebemfikele naye ukuthi akwazi ukukhuluma naye ngoba angikwazi mina ukuthi ngingaba yimessenger yenu nobabili yokuthi ngizothutha udaba ngapha ngiluse ngapha phinde ngilususe ngapha ngiluse ngapha okwami ukufisa ukuthi ngaso sonke isikhathi makukhona la ngingabonanga ngasolinye khona hlalani phansi phela bese niyakhuluma ukuze kuphume isisombululo ukuthi angazi dadewethu ukuthi besingayenza kanjani leyo nto yokuthi owehlise nje umoya for isake yomntwana ngoba uma engabuyela usiteteleke yothi kuye uthi usisi okungcona ingane ayibuye ize ngakuye ngeke azamlalela usiteteleko ngeke azayizwe futhi ukuthi isuka kuwe direct leyo ukuthi ingane ayibuye usengasho umtshelile already uyazi usengasho ingane ayibuye sisi uyazi ingane ngisayibuye because bengingafuni ukuthi kuzobe khona into esikhuluma izinde nayo that's why ngithe if ukuthi ingane yami siyinkinga kuye eyingane nayikhulisile yena yona yodwa inkinga ngicela angibuyisele yona ngoba njengamanje
angikwazi ukuthi ngahlukanisa lo 2000 ngithi ngiyisa le ngibe nginomuntu ogulayo la endlini ongaba nenkinga noma kunini yawizwa into engishoyo naye ngiya understand ukuthi njobe la endlini lento ayizwayo mhlawumbe ayimnandi and yenziwa umuntu futhi obe connected umbobe ngeve right no baba boy yeso even nofundo namhlanje baba boy wena wenza kanje kuyena uma ucabanga lento kanjani kuhlungu akabe right mhlawumbe ningamletha mhlawumbe uzozisha izinto afuna ukuzisho vele usengenela ekhaya njobe la useduze kahle ngiyafisa nami ukuthi bemlande ukuze uzombuza yonke into ofisa ukumbuza yona akuphendule ngoba mina ngeke ngikwazi ukuphendula cela Simba ungilandele baba kaBoy ami uye wasicela wathi ucela ukuzokhuluma noma ufisa ukukhuluma noma wengane yakho sesimlethile ke samlanda walibeka usisi udaba lwakhe naye ngendlela yakhe alubeke ngayo samuzwa futhi samlalela samchazela futhi ukuthi yini othe wena sizele la njengoba sikhona thina sizokusiza ngani noma sizonisiza ngani waseyibeka ke indaba yakhe naye ngesayidi lakhe uzizwe umuntu ophatheke kabi kakhulu uma echaza udaba lwakho ukuthi ubengayitshela ukuthi wena njengomuntu owasazi isimo sakhe ungenza into efana nalena yokuthi ugcina usubiza abantu abafana nathi uzizwe umuntu ocindezelekile futhi ongakholwa ukuthi isenze sikanjena singenziwa wena angize ukukhuluma ke okuningi ngoba mina okwami kuswe ukuthi anginikeze ithuba nikhulume nobabili ongaphakathi enhlizweni zenu umchazele futhi naye ukuthi uthema uza kithi wathi yizosizwa ngani hayi kufanele angakholwa nami futhi akuyona into ebengizimisele ngayo ukuthi kungaze kube kanjena into edale ukuthi ngigcine ngiza kimi ukuthi thina naye ukukhuluma asikwazi siyehluleka ukukhuluma sobabili kahle ngoba ngikusho ukuthi sine izathu zethu ke ezithile namagqubu ezintweni esesidlule kuzona so mina uma wengane nje baba nginike ingane ngoba iyona nto kahle kahle edale ukuthi nginicela ukuthi ningisize ngoba ingane yahamba nekhadi lomgomo nakhona lafika sekulate ekhaya isidlulelwe imigomo ethile engazange iyithole ngenxa yokuthi angisazi isizathu ebesimbambile ngoba la kubo kukhona izingane ezisebenza ngale ngasedrobheni ngimcela ngithi akaphathise saze sesihamba nami sekulate ukuhamba nami kwaso ngihamba naso ngigoduka naso sekulate nami ngibanjwe izinto angeke ngize ngiveza wangishiya nazo ngoba uma ngiyiveza mhlawumbe uzoziphika ukuthi wangishiya nani la besihleli khona naye akunankinga ke lokho into nje ebengiloko ngifuna mina ukuthi siyikhulume kahle ukukhuluma nje ifair ukuthi sikhulisa ingane ukuthi asizwani sobabili ingane ayihlangani naleyo nto leyo mina benginicela ukuthi ningicelele icertificate sengane ngoba igogo ngihambe naso sibe kugogo futhi bengingafuni nokuthi iqolo lengane lize livalwe njengoba ingale kugogo into engangiyisho kuye ukuthi akathumele noma imbijana kugogo azibonakalisa ukuthi umzali ngoba usizi lwakhe ngiyalwazi nathi sinosize ekhaya nabo banosizi la leyo nto leyo asiphikisani ngayo uyabo akekho umuntu mina ngaze ngizibone ngingcono kunayo uyabo kodwa inkinga isekuthenini uma sesingasakwazi ukukhuluma ngengane ngithi mina mangikhuluma ngendaba ukuthi phela okwengane fanele kube ngasenganeni uyabo ayikazi ithole ngisho isenti yezwa ngangivele ngikhathazwe yilezi zakhe uyezwa ngoba zazingena certificate naye ngena ID efika empilweni yami yabo ngokuzwa ukuchaza kwakhe usizi lwakhe mina ngiphakame naye ngehla ngenyuka ko home affairs naye ukuthi akagcine ithole ID ngoba ngazi ukuthi la bekade ehleli khona bekusenzakalani aze abonakale umuntu ongena ID yabo konke lokho ngikwenzile wathi zadamejeka icertificate zalezi ezinye izingane ngathi mina sprinte ngakhipha imali kwelami iphakethe ko home affairs ukuthi akaprinte izingane zibe right ngoba okwami ukuthi mfethu njengoba ungasebenzi nje nami ngisadonsa kanzima ngiyazi la ngidlule khona ngamchazela ngingase ngidonsa kanzima fanele izingane zihole ukuze ubalansise nawe njengamanye amantombazana uyabo izingane kube khona ezikwe ngoba obaba beingane abanye bayabaleka uyabo
behlala nami nazo izingane zakhe kimi kungekho nesente engena ngize ngimbuze kwesinye isikhathi ngithi labo baba beingane zakho akukho nocabanga nje ukuphosa noma u300 nje wengane uyazi ukuthi ngakhona umehluko wenzayo enganeni makungenzeka lokho athi yena nama yikho into engayenza ngize ngimdedela ukuthi kwesinye isikhathi abanye akakhulume nabo nako Facebook yabo ngoba ngithi ngizama ukuthi bakhulume ngoludaba lweingane ezithwele kanzima ngoba nami ngiyazizwa ngesikhathi ngihleli nayo ukuthi ngiyasindelwa yabo ngithwele kanzima umthwalo uhlele emagxeni ami yabo so into angixaka ngayo uManzuza ukuthi yini le emenza ukuthi acabanga ukuthi mina mangifuna icertificate sengane neqolo layo liye ekhaya kuyo ingane ifanele idliwe yimi leyo mali ngoba izingane zakhe zihleli isikhathi eside kungekho neyodwa ingane ayiholela iqolo ngincenga ngale mali le enginezikweletu zayo engivele kanje ngomqala ngento ezithileke ebengimchazela futhi nazo yabo ngincenga ngayo yabo ukuthi makudliwe impilo iqhubeke yabo ngiphinde ngizama khona ukuthi ngazama khona ukuthi akabe neID abe nayo yonke into futhi ngizama nokuthi akagqoke kodwa bengiwezwa ama complain mase ngithola ukuthi uya complain ukuthi angimenzeli lutho ngize ngithi kuye Manzuza kunganjani ke ngoba wena ucomplainela ukuthi mina angikwazi ukukuthengela into yokugcoba nani kunganjani mangiyeka lezi zinto okhuluma ngazo ngikwenzelele lezo okhuluma ngazo ngiyeke lezi zinto ezinkulu engikwenzela zona ungakujabulela yini lokho yabo yeke lezi inkinga ezinkulu ezenza ukuthi ngigcine ngikhipha nama 1000 for zona ngincedise ngilekelela wena ukuthi nawe impilo yakho iqhubeke yabo uManzuza ngakuphika ukuthi imali yokubuya nezingane zakhe sekufanele ukuthi ebuye ezela ekhaya wayiboleka kumfowabo kwanzama i1500 leyo mali yagcina seyisithi 3.9 lekade ngisho sisi kuleyo mali leyo uManzuza wagcina efike no 500 kuphela uyabona masingesuka la kuthiwe masiyeni kunzama naye angafike nje unzama alichaze kahle udaba ukuthi usisi wangibetray waboleka imali kimi yagcina yonke into seyishiyeka nalobhuti uyakwazi sesilokho ngifuna manje angizili uzophika naye angizifu uzophikisana nababoy into engayisho la ileyo ukuthi athi ngiyoboleka imali kunzama ngoba ngifuna ukugoduka akusiqinile ngifuna akhumbule kahle ukuthi kwakweyana laphana into ebeyenza bababoy futhi lo mali even ngiba ngisho noma awuwelelo engikhoma ngawe uyayazi into engisho lapha imali sasiyiboleka nobaboy kwakweyana sasingenalo ubisi likwaboy yes mana ngilindile ngicela ngipha nje space eside futhi bese kunike sona nami ubisi lengane lungekho yes kuze kusho yini baboys lolubiso lolodwa ingane izokwazi yini ukuqhuba ngayo lubisi ngithi mina ayangazi izathu kahle njengoba yena sewumuntu ongasazi mina ngifuna ukuzwa kwababoy ke manje izathu sokuthi sihambise ingane ekhaya kwakuyisiphi alright imake ngifuna ukudlula kule ndawo la ikhulumayo yemali uma kaboy uyena ekufanele akhumbule kahle manje ngabe uyakhohlwa ekaboy imali yokuboleka kwami ayihlangani nale bengiyiboleka imali kaboy not le sikhuluma ngayo lena kwase kufanele agibele nalezi izingane abe wathi ufuna ukuzifaka nasesikolweni leyo nto wazi wayikhuluma naphambi kwanzama unzama leyo nto angayisho ukuthi wathi ufuna ukufika afake ngoba wakhuluma nonzama ngikhona mina ngilalela inkulumo yabo ngathi inzama ngizomela ukuthi uma ngabe ngasakwazi ukuyikhokha ngoba phela unzama wathi wazi mina 1.5 leyo mali leyo unzama ngayichaza kahle makuwukuthi ufuna kuze kuyofika lapho yena akunankinga nokusifike ngizama imake leyo yezipoponi nani yamathina leyo eyami leyo angayibali leyo mina ngikhuluma ngale 1.5 egcina isikhule yayo 3900 awayithathe ukuthi akuyona ezipoponi leyo mali leyo 1.5 ungayijikisi asiyikhumbule nje yebo yona yaboleka akuphiki lokho futhi ukuyiboleka sasambe sobabili soyiboleka hayi ukuthi wena uyazi unzama wafika endlini hayi ukuthi awuyazi iphutha nje lelo ethi sekhulumile naye manje ufuna ukuzwa kimi ngoba unzama wathi mina ngaziwena yabo lo muntu wesifazane angimazi mina ngaziwena so ngeke ngivele nginikena ngoba imali ayifunayo inkulu uyezwa ngathi mina hayi babunzama uma esho ukuthi uMaboy mesefikile kuba uzozenza izinzame ngoba nami nginezami izikwelete enginazo zona lezi akhuluma ngazo ukuthi bengiboleka mina mase liphela uthina lengane leyo kwagitshelwa nje ngayo leyo kweziwa la ekhaya nezingane naziya lapha emfuleni osine onansi wagibela ngayo leyo mali leyo wayizoyithatha imali wayigibela ngayo ngoba wayiboleka kunzama
wafika wathi uzothengela ingane into zesikole zikwazi ukuthi zingene esikolweni ngaleyo mali leyo le ayiphikayo futhi nginabo ubufakazi la sasiphendulana khona la phela yayingafuna kimi leyo mali leyo ngoba yayiqondene naye yes mina ngangitshela yena ngoba yayiqondene naye ne screenshot la ngangikhuluma naye khona yayiqondene nami ngeside lokuthi yaboleka oba yimi angithi yayingeke kungaqondani no hayi yabona nje la wayizogibela nezingane zakhe yes mina ke iyodwa into ekwaboy imnezika ispace into engifuna ukuyizwa ngoba boy njengoba enithathilwa niletha la yini anilethele yona alright into engiyifunayo maka boy ingane njengoba ihlele ekhaya i-certificate sayo i-birth certificate fanele iye ngasenganeni yes ngoba kwayona lengane ngakayibhalisi ngisho izintweni zami zasemsebenzini yes so uma kungenzeka ngithi iquthu ngifa manje ingane mhlawumbe izothola leyo nto encane eziyitholayo ezinye yona izotholana ibihleli nogogo make kuthiwa iyakhula ke mhlawumbe yabo ikhula seyiyabona ukuthi kwenzakalani yabo empilweni kababa le yangane le izotholana yona ngoba njengoba ngisebenza le ndlela engisebenza ngayi security akusho ukuthi kungengenzeka okunye okungcono yabo ngakusasa so mina bengithi sikhulisa ingane naye akukho umuntu ofuna qolo lengane kodwa kuthiwe ngiyalifuna mina yabo ngithi mina silungiselela ingane ukuthi ilithole na ngoba ezinye ziyalithola nje obehleli nazo la leya ayilitholi yabo so ithi ke into ngifonelile mina even nakwasasa kwathiwa kwasasa ayihlukani ingane nezinto zayo iphutha nje elikhulu lelo and imali yengane ayithunyelelwa kwakhona lokho ku-wrong ngoba ngelinye ilanga uzongayithumeli yabo imali yengane ihlala la ingane ihleli khona alright masibuye size kule ndawo ukuthi yaya kanjani ingane ekhaya uma kaBoy wafonela umama waqala wakhuluma nami wathi baba boy ngifuna ukufuna amadogo yes okay manje inkinga ngithi siyaphikisana fanele iye crash sizokwenza kanjani bacaca ukuthi ngeke kulunge ngoba mhlawumbe umsebenzi uzophuma late emisebenzini ingane ibisokola mhlawumbe nami ngibe ngekho ngisemsebenzini asikhulume ke manje nogogo yabo ngathi mina ke ngakhuluma nomama ngajike ngathi naye angazikhulumela yena yes wakhuluma noma wami wathi umama kanankinga yabo wambuza futhi uma ukuthi iyahola yini wathi yena ikahola kodwa mayisihola ke wathi uma isihola ke ngane uyayazi ukuthi okwayo kuza ngakuyona yes kwavunyelwana okay and uba ngafonelwa mayikhona indlela okay wavuma usisi umama esho njalo wavuma usisi umama mesho njalo kuyiqiniso dadwethu lokho akushona uma kusile umethakazanga avuma ngafonela ifoni ifakwe ku loudspeaker sikhuluma ngoma wakhe la uthi uyamuzwa uyacizela uma wami yebo baboy ingane kuzihambe mina into engidinga la baboy iqiniso lokuthi ukhumbuleke ukuthi ingane ihamba kanjani because nami njengoba ngila ngisona isidididi njengoba naye ngesona isidididi yeso uboy siye simhambisa ngize ngikhuluma indawo ukuthi ngifuna amatoho nje mina ngoba siyasafarisha uyezo akekho umuntu onemali imali yakhe iyangena iyaphuma iyahamba ekugcineni kosuku fanele ahamba ayoboleka imali ayibolekela isipoponi yayizwe into engisho yes la bengihlala khona kusemjondolo yeso emjondolo ingane ingangcela amanzi usuku olodwa uyahlekwa lowo buhlungu bebuziwa yimi bese emsebenzini yini yeso ngingayinaki leyo nto ngithule yeso ukufuna kwamamatoho izathu ukuthi ngize ngifuna amatoho ngoba ngithi ngifuna nami ukuthi ngiboostela inganeni because vela ayiholi lezingane ayiholi yes okay fine ke uko kangabi nankinga nayo ngigadela ingane yeso sikhulume futhi kungabi bikho inkinga njengoba ngisho namanje ngithi yabo nje akazange ngitshela ukuthi okwakhe kuza ngakuyena kwabanjani njani kuphela ungitshela ukuthi nje mntana mingane ke uyayazi minga la file uyenze njani finish akazange achaza izathu okay akaza kwenze lokho okwesibili into engifisa ukuyazi ngoba boy ngifisa ukuyazi futhi namanje angakayitholi impendulo yakhe izathu sokuthi anilethela uthi yini mhlawumbe uzizwile siswini uthi mina ngakazocela isitifiketi ukuthi isitifiketi sengane sibela ihlala khona ngoba ufonele kwasasa kwashiwo njalo okwesibili ufisa ukuthi le mali ye grant iyenganeni njengoba ingane ihleli ngale ekhaya ngicabanga ukuthi usho kanjalo futhi okay ke sisi uzafonele ekhaya uzafonele kasasa nje noma fonele ekhaya ubani obekade etheni wathini keni kodwa akukho umuntu ebetheni kuphela ibingathunyelwa imali yengane kokwayo izathu bekuyini baboy ngoba isizathu nje isitati nje sengane kwakhulunywa kahle nawe before uyeka sasa ke njengomuntu uma ukuthi omunye umuntu uyakwazi ukumcabangela futhi awumthatheli phansi ngifuna nje lokho sikubeke nje kahle kuqonde bekuyisiphi izathu esihlula ukuthi wena lababoy lakha uyakwazi
isiphi izathu esithola ukuthi before uzongena kasasa uze kumina uzothi maboy sengicanga ukuthi nokuthi kuukuthi hayi maboy isizathu esenze lento sisi ilento ukuthi phakathi kwethu kube noqhekeko yezwa qala phansi kwaboy wavusa lezi zinto baboy uhlulekile ukukhuluma iqiniso lapho nje uke wazama uhlulekile ukukhuluma naye ukukhulume naye ngayo lolu daba before uthathele izinyathelo uzuye kosasa uke wazama ukucela isitifiketi ngaphandle nje ngikhulumile nje naye mina before uya kasasa uye nini kasasa ngikhulumile nje naye uye nini kasasa yabona nje into edale ngize ngifonele kwasasa ukuthi vele ngiyabona ukuthi lengane le ngeke ize iyenzeke okay ekukhulumeni kwakhe wanqaba yini ukuthi imali ayisekhaya nesitifiketi siye ekhaya ngesikhathi ukhuluma naye wanqaba yini akafuni vele mama ngoba akafuni ukwenzani mana afuna ukwenzani akakaza ayihambise imali yengane lokho kusho ukuthini kukodwa nje ukuze ngikwakhona ngize kufuneka ukuthi mina angiphenye yonke into yena ucabangani okay akaze yini yena akubekele isizathu noma akhulume nawe ngale mali yengane ngaphambi kokuba ezethatha isinqumo sokuthi angayisi hayi maboy into awayisho into ukuthi uyakha futhi savumelana kulokho ukuthi uyakha uyabo ukuzama ukwakha uyezwa okay yeah inkinga la ikhona ukuthi manje ngiyabona ukuthi lengane iyagqilazeka ekhaya uyabo yeah ngoba kufanele ikutholo kwayo manje yena njengomama kufanele ayicabanga bengize ngisho kuye ngithi makaBoy uyazi ukuthi mina ngasale igweletini uyabo uyayazi leyo nto leyo why ungakuthumele noba ngo300 enganini uyabo just nje ukuthi ithole nayo ngaze ngathi futhi akathenge noma ifoni sisakhuluma ngithi thenga noma ifoni ewubhobhobho okanye uthathe kule mali kaBoy yona yodwa yabo thathe noma ubhobhobho ka300 thathe 200 unika uma uzokwamkela lokho yabo ngoba asilwe uyezwa into engiyifuna kuwena ukuthi noba ke awusaxhumani nami kodwa xhumana noma ukuze wazi ukuthi kwenzakalani ngengane yabo uma kaBoy akakaza yenze uma kaBoy uveza ukuthi uke wazama ukuthola ukucela inamba yasekhaya wangamnikeza but wathi wena wawuyithumelile wangabe usaphinda usumnika ngoba eqaleni ukuyithumela kwakho ungayithumelanga kuyena alright ngifuna ukukukhombisa ke la egqiba ukungithumelela wangithumelela ngeSMS yezwa kwasho ukuthi mina iSMS anginayo ngabhalela ingane leya la ekhaya uSine ngoWhatsApp ngayinika ingane ngifuna ukubonisa la isisho khona ingane ukuthi malume sengimsendelile ngifuna ukukhombisa lo screenshot ngisenzile ingane ithi simnikezele makaBoy na yathi nje sengimsendelile malume ngifuna ukukuvezela leso screenshot leso mina bengifisa nalengane ukuthi ngafonela ukuthi ayisenda kanjani nansi la isho khona ithi sengimsendele mina ngayisendela ngasenhla yasho ingane angijayibona ma ngiyayibona isisho ukuthi sengimsendelile mina yasho kanjalo ke mina ke inamba yaBoy ngakuchazela ngalesikhathi ngikhuluma nayo ifoni ngathi inamba ayikaze ifike kumina ngakubhayila imessage ngakucela ngathi ngicela uphinde ungisendele le namba akwazi uyibona kulanga ayisenda khona ke emveni ngoba wenze iSMS nganika uSine ngoba bengingakwazi mina ukuyisenda ngalendlela wena usende ngayo kwiSMS nganika uSine ngathi Sine ngoba ngiyazi ukuthi uzobuya afika uSine la ekhaya ngamnika le number le ekamama wami straight uma kalibanzi ngangimnike eka always ngalesikhathi esikhulumile ngithi ngicela ungisendele inamba yes mina baBoy uthe ufona kumina wathi inamba ngayisendela kuSine uyezwa ngakutshela ukuthi uSine ngiyabona nje zange ngilibazise ngesikhathi eqeda ukukhuluma nami ngeSMS ngavele ngayisenda okay ngicela ungilinda cha ngabi bengingakwazi ukukhuluma naye ngoba yini ngicela usimnikeze ithuba naye into enzakalile la baBoy ungifonelile lezo ngathi ngicela nginikeze inamba yagogo ekhaya wathini baBoy wathi inamba ngayisendela uSine ngathi mina ayikaze ifike kimi ukugcina kwami khona baBoy ayikaze ifike kimi inamba ngicela ngimbhayile imessage uthi ngicela ungithumelele yena kwangasafayile kayisendele kuSine inamba because ngiphinde ngamtshela ukuthi ayifikanga inamba kumina kwakufanele ayiphendele la kwiSMS phela la ifoni nami ayilethe kimi ukuze ngiyibone angithi umuntu ofanele athole inamba la yimina lo muntu esigaranta ngayo ingane lesikhuluma ngayo ingane ayikwazi ukubaleka nongabaleki okay fine uma ethena ephikeleka ngokuthi yena wagcina iphinde esendele uSine futhi wamtshela uSine uyisendile obvious kulula ukuthi umuntu into ngiyisendile njengoba ngithi ayikaze ifike mina ngiqambo namama ethi ayikaze ifike mina ngiyazi ngisohlala ngubani ayikaze ifike alright make nansi enye into engifuna phela into engifuna sixazulwe la inizele la iyodwa sisi yes baBoy ingane iyahamba shuthi mina ngayihambisa ingane ngongayithani nokuyinyanya ngayisa emampondweni baBoy lento ayikhalazela ukuthi ngale bakhalazela ukuthi umama mangabe mina ngiistifeti singakumina yonke into uzogunyazeka ngale ukuthi mina ngithi ingane bayintshontsha
angikwazi ukisho lonto and lento ayisabayo ilento esajwa yimini ukuthi kuyisitifiketi ngale Okay. angithi ayibona lento le iyafana Yeah. njengoba ethena umama usaba kanjalo shothi nami ngisaba kanjalo Okay. mina angikwazi mina ukusaba nami nanginabo ubuhlungu mhlawumbe bokusaba ukuthi kuzokwenzeka into Okay. Uyasiza mfethu isizathu sokuthi isitifiketi sibe ngakuyena. Angeke ayikho into engenzeka. uma ukuthi uboy ngiyakwazi ukuhlala ngale ngesitifiketi asikho uthi kuke kwenzeka emndenini ekubona ukuthi ingane ihambe iye ngale kulela side engale emaXhoseni bese ihambe nesitifiketi sayo kwathi ngisho sekushonile ekhaya noma sengasekho lo muntu owayehambisile bagcina bengasavumi nayo ukuthi ibuye ngapha ngoba vele basebenazo zonke izinto zayo uthi iyona into ayisabelayo ke leyo ukuthi ngenzeka mhlawumbe nasenganeni yakhe ngelinye lamalanga ningabe nisavuma nayo ukuthi ibuye ami uye wasicela wathi ucela ukuzokhuluma noma ufisa ukukhuluma noma wengane yakho sesimlethile ke samlanda walibeka usisi udaba lwakhe naye ngendlela yakhe alubeke ngayo samuzwa futhi samlalela samchazela futhi ukuthi yini othe wena sizele la njengoba sikhona thina sizokusiza ngani noma sizonisiza ngani waseyibeka ke indaba yakhe naye ngeside lakhe uzizwe umuntu ophatheke kabi kakhulu uma echaza udaba lwakhe ukuthi ubengayitshela ukuthi wena njengomuntu owasazi isimo sakhe ungenza into efana nalena yokuthi ugcina usubiza abantu abafana nathi uzizwe umuntu ocindezelekile futhi ongakholwa ukuthi isenze sikanjena singenziwa uwena angize ukukhuluma ke okuningi ngoba mina okwami kuswe ukuthi anginikeze ithuba nikhulume nobabili ongaphakathi enhlizweni yenu umchazele futhi naye ukuthi uthema uza kithi wathi izosizwa ngani Hayi kufanele angakholwa nami futhi akuyona into ebengizimisele ngayo ukuthi kungaze kube kanjena into edale ukuthi ngigcine ngiza kimi ukuthi thina naye ukukhuluma asikwazi siyehluleka ukukhuluma sobabili kahle ngoba ke kusho ukuthi sinezathu zethu ke ezithile namagqubu ezintweni esesidlule kuzona so mina uma wengane nje uba nginike ingane ngoba iyona nto kahle kahle edale ukuthi nginicela ukuthi ningisize ngoba ingane yahamba nekhadi lomgomo nakhona lafika sekulate ekhaya isidlulelwe imigomo ethile engazange iyithole ngenxa yokuthi angisazi isizathu ebesimbambile ngoba la kubo kukhona izingane ezisebenza ngale ngasedrobheni ngimcela ngithi akaphathise saze sesihamba nami sekulate ukuhamba nami kwaso ngihamba naso ngigoduka naso sekulate nami ngibanjwe izinto angeke ngize ngiveza awangishiya nazo ngoba uma ngiyiveza mhlawumbe uzoziphika ukuthi wangishiya nani la besihleli khona naye akunankinga ke lokho into nje ebengiloko ngifuna mina ukuthi siyikhulume kahle ukukhuluma nje ifair ukuthi sikhulisa ingane ukuthi asizwani sobabili ingane ayihlangani naleyo nto leyo mina benginicela ukuthi ningicelele icertificate sengane ngoba igogo ngihambe naso sibe kugogo futhi bengingafuni nokuthi iqolo lengane lize livalwe njengoba ingale kugogo into engangiyisho kuye ukuthi akathumele noma imbijana kugogo azibonakalisa ukuthi umzali ngoba usizi lwakhe ngiyalwazi nathi sinosize ekhaya nabo banosizi la leyo nto leyo asiphikisani ngayo uyabo akekho umuntu mina ngaze ngizibone ngingcono kunayo uyabo kodwa inkinga isekuthenini uma sesingasakwazi ukukhuluma ngengane ngithi mina mangikhuluma ngendaba ukuthi phela okwengane fanele kube ngasenganeni uyabo ayikazi ithole ngisho isenti yezwa ngangivele ngikhathazwe yilezi zakhe uyezwa ngoba zazingena certificate naye ngena ID efika empilweni yami yabo ngokuzwa ukuchaza kwakhe usizi lwakhe mina ngiphakame naye ngehla ngenyuka ko home affairs naye ukuthi akagcine ithole ID ngoba ngazi ukuthi la bekade ehleli khona bekusenzakalani aze abonakale ngumuntu ongena ID yabo konke lokho ngikwenzile wathi zadamejeka icertificate zalezi ezinye izingane ngathi mina sprinte ngakhipha imali kwelami iphakethe ko home affairs ukuthi akaprinte izingane zibe right ngoba okwami ukuthi mfethu njengoba ungasebenzi nje
nami ngisadonsa kanzima ngiyazi la ngidlule khona ngamchazela yes ngingase ngidonsa kanzima fanele izingane zihole ukuze ubalansise nawe njengamanye amantombazana uyabo izingane kube khona ezikwe ngoba obaba beingane abanye bayabaleka uyabo yeah behlala nami nazo izingane zakhe kimi kungekho nesente engena ngize ngimbuze kwesinye isikhathi ngithi labo baba beingane zakho akukho nocabanga nje ukuphosa noma u300 nje wengane uyazi ukuthi ngakhona umehluko wenzayo enganeni makungenzeka lokho athi yena nama ayikho into engayenza ngize ngimdedela ukuthi kwesinye isikhathi abanye akakhulume nabo nako Facebook yabo okay ngoba ngithi ngizama ukuthi bakhulume ngale ndaba oludaba lweingane ezithwele kanzima ngoba nami ngiyazizwa ngesikhathi ngihleli nayo ukuthi ngiyasindelwa yabo ngithwele kanzima umthwalo uhlele emagxeni ami yabo okay so into angixaka ngayo uManzuza ukuthi yini le emenza ukuthi acabanga ukuthi mina mangifuna icertificate sengane neqolo layo liye ekhaya kuyo ingane ifanele idliwe yimi leyo mali ngoba izingane zakhe zihleli isikhathi eside kungekho neyodwa ingane ayiholela iqolo ngincenga ngale mali le enginezikweletu zayo ngivele kanje ngomqala ngento ezithileke ebengimchazela futhi nazo yabo ngincenga ngayo uyabo ukuthi makudliwe impilo iqhubeke yabo ngiphinde ngizama khona ukuthi ngazama khona ukuthi akabe neID abe nayo yonke into futhi ngizama nokuthi akagqoke kodwa bengiwezwa ama complain mase ngithola ukuthi uya complain ukuthi angimenzeli lutho ngize ngithi kuye Manzuza kunganjani ke ngoba wena ucomplainela ukuthi mina angikwazi ukukuthengela into yokugcoba nani kunganjani mangiyeka lezi zinto okhuluma ngazo ngikwenzelele lezokhuluma ngazo ngiyeke lezi zinto ezinkulu engikwenzela zona ungakujabulela yini lokho yabo yeah yeke lezi inkinga ezinkulu ezenza ukuthi ngigcine ngikhipha nama 1000 for zona ngincedise ngilekelela wena ukuthi nawe impilo yakho iqhubeke yabo yeah uManzuza ngakuphika ukuthi imali yokubuya nezingane zakhe sekufanele ukuthi ebuye ezela ekhaya wayiboleka kumfowabo kwanzama i1500 leyo mali yagcina seyisithi 3.9 lekade ngisho sisi kuleyo mali leyo uManzuza wagcina efike no 500 kuphela uyabona masingesuka la kuthiwe masiyeni kunzama naye angafike nje unzama alichaze kahle udaba ukuthi usisi wangibetray waboleka imali kimi yagcina yonke into seyishiyeka nalokho uyakwazi sesilokho ngifuna labanye angizili uzophika naye angizifu uzophikisana nababoy into engayisho la ileyo ukuthi athi ngiyoboleka imali kunzama ngoba ngifuna ukugoduka akusiqinile ngifuna ukukhumbule kahle ukuthi kwakweyana lapha yana into ebeyenza bababoy futhi lo mali even ngiba ngisho noma awuwelelo engikhoma ngawe uyayazi into engisho lapha imali esasiyiboleka nobaboy kwakweyana sasingenalo ubisi likwaboy uyezwa mana ngilindile ngicela ngipha nje space eside futhi bese nginike sona nami ubisi lengane lungekho uyezwa kuze kusho yini baboys lo lubiso lolodwa ingane izokwazi yini ukuqhuba ngayo lubisi ngithi mina ayangazi izathu kahle njengoba yena sewumuntu ongasazi mina ngifuna ukuzwa kwababoy ke manje izathu sokuthi sihambise ingane ekhaya kwakuyisiphi alright imake ngifuna ukudlula kule ndawo la ikhuluma yemali uma kaboy uyena ekufanele akhumbule kahle manje ngabe uyakhohlwa ekaboy imali yokuboleka kwami ayihlangani nale bengiyiboleka imali kaboy not le sikhuluma ngayo lena kwase kufanele agibele nalezi izingane abeseze wathi ufuna ukuzifaka nasesikolweni leyo nto wazi wayikhuluma naphambi kwanzama unzama leyo nto angayisho ukuthi wathi ufuna ukufika afake ngoba wakhuluma nonzama ngikhona mina ngilalela inkulumo yabo ngathi inzama ngizomela ukuthi uma ngabe ngasakwazi ukuyikhokha ngoba phela unzama wathi wazi mina 1.5 leyo mali leyo unzama ngayichaza kahle makuwukuthi ufuna kuze kuyofika lapho yena yakunankinga nokusofika ngizama imake leyo yezipoponi nani yamathina leyo eyami leyo eyami leyo angayibali leyo mina ngikhuluma ngale 1.5 egcinisa ikhulu yayo 3900 awayithathe ukuthi akuyona ezipoponi leyo mali leyo mali leyo 1.5 ungayijikisi asiyikhumbule nje yebo yona yabolekwa akuphiki lokho futhi ukuyiboleka sasambe sobabili soyiboleka hayi ukuthi wena uyazi unzama wafika endlini hayi ukuthi awuyazi iphutha nje lelo ethi sekhulumile naye manje ufuna ukuzwa kimi ngoba unzama wathi mina ngaziwena yabo lo muntu wesifazane angimazi mina ngaziwena so ngeke ngivele nginike yena ngoba imali ayifunayo inkulu uyezwa ngathi mina babunzama
uma esho ukuthi uMaboy mesefikile kuba uzozenza izinzame ngoba nami nginezami izikwelete enginazo zona lezi akhuluma ngazo ukuthi bengiboleka mina maseliphela uthina lengane leyo kwagitshelwa nje ngayo leyo kweziwa la ekhaya nezingane naziya lapha emfuleni osine onanti wagibela ngayo leyo mali leyo wayizoyithatha imali wagibela ngayo ngoba wayiboleka kunzaba wafika wathi uzothengela izingane into zesikole zikwazi ukuthi zingene esikolweni ngaleyo mali leyo le ayiphikayo futhi nginabo ubufakazi la sasiphendulana khona la phela yayingafunwa kimi leyo mali leyo ngoba yayiqondene naye yes mina ngangitshela yena ngoba yayiqondene naye ne screenshot la ngangikhuluma naye khona yayiqondene nami ngeside lokuthi yaboleka oba yimi angithi yayingeke kungaqondana no hayi yabona nje la ikhuluma wayizogibela nezingane zakhe yes mina ke iyodwa into kwaBoy imnezika ispace into engifuna ukuyizwa ngoba Boy njengoba enithathilwa niletha la yini anilethele yona alright into engiyifunayo makaBoy ingane njengoba ihlele ekhaya icertificate sayo ibirth certificate fanele iye ngasenganeni yes ngoba kwayona lengane angikakayibhalisi ngisho izintweni zami zasemsebenzini yes so uma kungenzeka ngithi iquthu ngifa manje izingane mhlawumbe zizothola leyo nto encane eziyitholayo ezinye yona izotholana ibihleli nogogo make kuthi iyakhula ke mhlawumbe yabo ikhula seyiyabona ukuthi kwenzakalani yabo empilweni kaBaba le yangane le izotholana yona ngoba njengoba ngisebenza ngale ndlela engisebenza ngayo security akusho ukuthi kungengenzeka okunye okungcono yabo ngakusasa so mina bengithi sikhulisa ingane naye akukho umuntu ofuna qolo lengane kodwa kuthiwe ngiyalifuna mina yabo ngithi mina silungiselela ingane ukuthi ilithole na ngoba ezinye ziyalithola nje obehleli nazo la lo leya ayilitholi yabo so ithi ke into ngifonelile mina even nakwasasa kwathiwa kwasasa ayihlukani ingane nezinto zayo iphutha nje elikhulu lelo and imali yengane ayithunyelelwe kwakhona lokho kuwrong ngoba ngelinye ilanga uzongayithumeli yabo imali yengane ihlala la ingane ihleli khona alright masibuye size kule ndawo ukuthi yaya kanjani ingane ekhaya uma kaBoy wafonela umama waqala wakhuluma nami wathi baba Boy ngifuna ukufuna amadogo yes okay manje inkinga ngithi siyaphikisana fanele iye crash sizokwenza kanjani bacaca ukuthi ngeke kulunge ngoba mhlawumbe umsebenzi uzophuma late emisebenzini ingane ibisokola mhlawumbe nami ngibe ngekho ngisemsebenzini asikhulume ke manje nogogo yabo ngathi mina ke ngakhuluma nomama ngajike ngathi naye angazikhulumela yena yes wakhuluma noma wami wathi umama kanankinga uyabo wambuza futhi uma ukuthi iyahola yini wathi yena ikahola kodwa mayisihola ke wathi umama isihola ke ngane uyayazi ukuthi okwayo kuza ngakuyona yes kwavunyelwana okay and uba ngafonelwa mayikhona indlela okay wavuma usisi umama esho njalo wavuma usisi umama mesho njalo kuyiqiniso tatwethu lokho akushona makusile umethakaza angavuma ngafonela ifoni ifakwe ku loudspeaker sikhuluma ngoma wakhe la uthi uyamuzwa uyacizetha uma wami yebo baBoy ingane kuzihambe mina into engidinga la baBoy iqiniso lokuthi ukhumbuleke ukuthi ingane ihamba kanjani because nami nje bangila ngisona isidididi njengoba naye ngesona isidididi yeso uBoy siye simhambisa ngize ngikhuluma indaba ukuthi ngifuna amatofo nje mina ngoba siyasafarisha yeso akekho umuntu onemali imali yakhe iyangena iyaphuma iyahamba ekugcineni kosuku kufanele ahamba ayoboleka imali ayibolekela isipoponi yayizwe ngisho yes la bengihlala khona kusemjondolo yeso emjondolo ingane ingancela amanzi usuku olodwa uyahlekwa lowo buhlungu bebuziwa yimi bese emsebenzini yini yeso ngingayinaki le yonto ngithule yeso ukufuna kwamamatoho izathu ukuthi ngize ngifuna amatoho ingoba ngithi ngifuna nami ukuthi ngiboostela ingane because vela ayiholi nezingane ayiholi yes okay fine ke uko kangabi nankinga nayo ngigadela ingane yes sikhulume futhi kungabi bikho inkinga njengoba ngisho namanje ngithi yabo nje akaza ngitshela ukuthi okwakhe kuza ngakuyena kwabanjani njani kuphela ngitshela ukuthi nje mntana mingane ke uyayazi minga la file uyenze njani finish akaza ngachaza izathu okay akaza kwenze lokho okwesibili into engifisa ukuyazi ngoba Boy ngifisa ukuyazi futhi namanje angakayithoni impendulo yakhe izathu sokuthi anilethela uthi yini mhlawumbe uzizwile sisweni uthi mina ngakazocela isitifiketi ukuthi isitifiketi sengane sibela ihlala khona ngoba ufonele kwasasa kwashiwo njalo okwesibili ufisa ukuthi le mali ye grant iye enganeni njengoba ingane ihleli ngale ekhaya ngicabanga ukuthi usho kanjalo futhi okay ke sisi uzafonele ekhaya uzafonele kasasa nje noma fonele ekhaya ubani obekade etheni wathini kene kodwa
akukho umuntu ebetheni kuphela ibingathunyelwa imali yengane kokwayo Izizathu bekuyini baboy ngoba isizathu nje isitati nje sengane kwakhulunywa kahle nawe. Before uyeka sasa ke njengomuntu uma ukuthi omunye umuntu uyakwazi ukumcabangela futhi awumthatheli phansi. Ngifuna nje lokho sikubeke nje kahle kuqonde. Bekuyisiphi isizathu esihlula ukuthi wena nababoy lakha uyakwazi. Isiphi isizathu esihlula ukuthi before uzongena kasasa uze kumina uzothi mababoy sengicanga ukuthi nokuthi kuukuthi. Hayi maboy bengeke. Isizathu esenze lento sisi. Ilento ukuthi phakathi kwethu kube noqhekeke uyezwa. Qala phansi baboy wavusa lezi zinto. Baboy uhlulekile ukukhuluma iqiniso lapho nje. Uke wazama uhlulekile ukukhuluma naye. Ukhulume naye ngayo lolu daba before uthathele izinyathelo uzuye kosasa uke wazama ukucela isitifiketi ngaphandle nje iqiniso akalisho. Ngikhulumile nje naye mina. Before uyeka sasa uyenini kasasa wababoy. Ngikhulumile nje naye. Uyenini kasasa. Yabona nje into edale ngize ngifonele kwaSasa ukuthi vele ngiyabona ukuthi lengane le ngeke ize iyenzeke. Okay, ekukhulumeni kwakhe wanqaba yini ukuthi imali ayisekhaya nesitifiketi siye ekhaya. Ngesikhathi ukhuluma naye wanqaba yini? Akafuni vele mama ngoba akakaza. Akafuni ukwenzani? Mana ufuna ukuzafuna ukwenzani? Akakaza ihambisa imali yengane. Lokho kusho ukuthini izizathu kukodwa bekuyisiphi? ukuze ngikwakhona ngize kufuneka ukuthi mina angiphenye yonke into yena ucabangani nje Okay, akaze yini yena akubekele isizathu noma akhulume nawe ngale mali yengane ngaphambi kokuba ezethatha isinqumo sokuthi angayisi? Hayi maboy into awayisho into awayisho ukuthi uyakha futhi savumelana kulokho ukuthi uyakha uyabo uzama ukwakha uyezwa. Okay, yeah, inkinga la ikhona ukuthi manje ngiyabona ukuthi lengane iyagqilazeka ekhaya uyabo. Yeah, Ngoba kufanele ikutholo kwayo. Manje yena njengomama kufanele ayicabanga bengize ngisho kuye ngithi makaboy uyazi ukuthi mina ngasale igweletini yabo. Uyayazi leyo nto leyo. Okay. Why ungakuthumele noba ngo300 enganeni? Okay. Yabo. Just nje ukuthi ithole nayo. Ngaze ngathi futhi akathenge noma ifoni sisakhuluma ngithi thenga noma ifoni ewubhobhobho okanye uthathe kule mali kaBoy yona yodwa yabo. Thathe noma ubhobhobho ka300 thathe u200 unika uma uzokwamkela lokho yabo. yes. Ngoba asilwe. Yes. Into engiyifuna kuwena ukuthi noba ke awusaxhumani nami kodwa xhumana noma ukuze wazi ukuthi kwenzakalani ngengane yabo. Uma kaBoy akakaza yenze. Uma kaBoy uveza ukuthi uke wazama ukuthola ukucela inamba yasekhaya. Wangamnikeza but wathi wena wawuyithumelile. Wangabe usaphinda usumnika ngoba eqaleni ukuyithumela kwakho ungayithumelanga kuyena. Alright ba ngifuna ukukukhombisa ke la egqiba ukungithumelela wangithumelela ngeSMS yezo. Kwasho ukuthi mina iSMS anginayo ngabhalela ingane leya la ekhaya uSine ngoWhatsApp. Ngayinika ingane ngifuna ukubonisa la isisho khona ingane ukuthi malume sengimsendelile ngifuna ukukhombisa lo screenshot ngisenzile. Ingane ithi simnikeze noma kaBoy na. Yathi nje sengimsendelile malume. Ngifuna ukukuvezela leso screenshot leso. Mina bengifisa mina lengane ukuthi ngafonela Okay. ukuthi ayisenda kanjani. Nansi la isho khona ithi sengimsendele. Mina ngayisendela ngasenhla yasho ingane angijayibona ma. Ongiyayibona sisho ukuthi sengimsendelile manje. Yasho kanjalo ke. Mina ke inamba Boy ngakuchazela ngalesikhathi ngikhuluma nayo iphone ngathi inamba ayikazi ifike kumina. Ngakubhayela imessage ngakucela ngathi ngicela uphinde ungisendele le namba. Akwazi uyibona kulanga ayisenda khona ke emveni ngoba wenze iSMS nganika uSine ngoba bengingakwazi mina ukuyisenda ngalendlela wena usende ngayo kwiSMS. Nganika uSine ngathi Sine ngoba ngiyazi ukuthi uzobuya afika uSine la ekhaya ngamnika le number le eka mama wami straight uma kalibanzi ngangimnike eka always mani ngalesikhathi esikhulumile ukuthi mina ngicela ungisendele inamba. Yes. Mina baBoy uthe ufona kumina wathi inamba ngayisendela kuSine uyezwa. Ngakutshela ukuthi uSine ngiyabona nje zange ngilibazise ngesikhathi eqeda ukukhuluma nami ngeSMS ngavele ngayisenda. Okay. Ngicela ungilinda. Cha ngabi bengingakwazi ukukhuluma naye ngoba yini. Ngicela usimnikeze ithuba naye. Into enzakalile la baBoy ungifonelile lezo. Ngathi ngicela nginikeze inamba yagogo ekhaya. Wathini baBoy wathi inamba ngayisendela uSine. Ngathi mina ayikaze ifike kimi. Ukugcina kwami khona baBoy. Ayikaze ifike kimi inamba. Ngicela ngimbhayile imessage ukuthi ngicela ungithumelele. Yena kwangasafayile kayisendele kuSine inamba because ngiphinde ngamtshela ukuthi ayifikanga inamba kumina. Kwakufanele ayiphendule la kwiSMS phela la ifoni yami ayilethe kimi kumina ukuze ngiyibone. Angithi umuntu ofanele athole inamba la yimina. Yes. Lo muntu esigaranta ngayo ingane lesikhuluma ngayo. Ingane ayikwazi ukubalela nongabaleki. Okay fine. Uma ethena ephikeleka ngokuthi yena wagcina iphinde esendele uSine futhi wamtshela ukuthi uSine uyisendile. Obvious kulula ukuthi umuntu into ngiyisendile. Njengoba ngithi ayikaze ifike mina ngiqambo namama ethi ayikaze ifike mina ngiyazi ngisohlala ngubani.
Ayikazifiki. Alright make manje nansi into engifuna Phela into engifuna sixazulwe la inizele la iyodwa sisi. Yes. Ba boy ingane iyahamba shuthi mina ngayihambisa ingane ngongayithanda ngokuyinyanya ongayise emampondweni. Ba boy lento ayikhalazela ukuthi ngale bakhalazela ukuthi umama mangabe mina ngiistifeti ngakumina yonke into uzogunyazeka ngale ukuthi mina ngithi ingane bayintshontsha. Angikwazi ukisho lonto. And lento ayisaba yilento esatshwa mina ukuthi kuyistifeti ngale. Okay. Angithi ayibona lento le iyafana. Yeah. Njengoba ethena umama usaba kanjalo shuthi nami ngisaba kanjalo. Okay. Mina angikwazi mina ukusaba nami nanginabo ubuhlungu. Mhlawumbe bokusaba ukuthi kuzokwenzeka into. Okay. Sizofethi sizathu sokuthi isitifiketi sibe ngakuyena. angeke ayikho into engenzeka Uma ukuthi uboy ngiyakwazi ukuhlala ngale ngisifeta sikho. Uthi kuke kwenzeka emndenini ekubona ukuthi ingane ihambi iye ngale kulela side elingale emaXhoseni bese ihambe nesitifiketi sayo kwathi ngisho sekushonile ekhaya noma sengasekho lo muntu owayehambisile bagcina bengasavumi nayo ukuthi ibuye ngapha ngoba vele basebenazo zonke izinto zayo uthi yona into ayisabelayo ke leyo ukuthi ngenzeka mhlawumbe nasenganeni yakhe ngelinye lamalanga ningabe nisavuma nayo ukuthi ibuye Ngoba ngithi ngizama ukusindisa ingane yayo njengoba neyakhe ngingayisindisa. yebo Uma kuukuthi nalokho engikwenzayo akunabo ubulungiswa kurongi. Ngizophinda futhi ngizehlise khona ngikuxolisele. Ukuthi ngiyaxolisa ukudla imali kaBoy ngaleyo ndlela. Mina ngikaze ngize ngidle imali kaBoy ngobumnandi, angikazi. Yawu uma ngakuchazela ukuthi unyaka wesibili la lengane iphethwe lento. Angikaze nje ngize kuthiwa ngihlala phansi ngiyanethezeka noma kanjani. Ngiya understand ngikeduzo yakho baBoy. Kodwa ngiyazi ukuthi uyitshela ukuthi usamke uyangcebeleka yonke into imnandi. Akukho mnandi nakimi. One ngizokuhlambuluka lokho. Ukuletha kwakho abantu la ekhaya anginandaba nabantu uyazi abantu anginankinga nabo. Ukuletha kwakho abantu la ekhaya ngale ndlela. Ngikathi nange ukuphathe kahle. Uma ungeza nje kuthiwa nakuthi umaBoy seqhamukile, umaBoy uqhamuke namaphoyisa, uthi 1 no 2 no 3 no 4 kanje. Baboy angathini? Baboy angazi ngathini akalona ibhubesi. Kusengaxaye ukuthi ngihambe ngiyokhona baboy ukuthi nokuthi ukuthi ngaphandle mangithe ngiyafika kuyena wangikhahlela. yes Mhlawumbe sengasithatha isinqumo futhi nakhona ayithi ngifike nabantu mhlawumbe ngafuna abantu abathe ukuthi ngapheke kwami mhlawumbe bangakwazi ukukhuluma naye njengomuntu wesilisa yeah yabo kodwa hayi ukuthi ngize ngimphasela abanye abantu eceleni njengoba ngisamthanda ezinye izinto singesithathe ngokucasuka yeah bese sithatha ngale ndlela singayigcina siyisole right mhlawumbe ngeke ayisole yena kanankinga lento ayenzile i-right yes kodwa babaBoy engimaziyo bengeke ayenze lento ngisazibuza ukuthi kungani enze lento hayi ngoba kugula umfundo ngifuna ukuchazela kugula ingane yakhe yes ubunge ungize ngimhlupha sibaBoy ngicela 10 rand because ngiyamazi nomuntu uyasafara shuguyelwa ingane ekhaya and akazi fayile enze njani nayo unenkinga zakhe bekungekho yini iqiniso lokuthi mina ngilwele ukuthi umfundo nami impilo yakhe izibe right ngoba phela umuntu engithandana naye kungani mase siqondene nengane nami fanele kube into wrong akajabule ngesenzo sakho usisi noma ngesinqumo sakho uyasingabaza ukuthi sisuka kuwe qobo na kufanele kube njalo yabona njengoba ngenze kanjena ngixakwe nami ngine stress ngibanjiswe uyena yabo umaBoy nami into engiyizwe la enzukwini ngoba ngikhuluma nje ngecertificate sengane naye engiyithole iphuma emlonyeni wakhe ngiyesaba ngeke ngikwazi ukuyisho kuyena ukukunina uyabo ukuthi wakhuluma wathi nami ngethuka ukuthi awu mhlawumbe ukulunga kwami nje ubeshwe ethi angiyena lo muntu engaze angiyibhubesi ukuthi angaze angisaba ukukhuluma naye kodwa mina ngikhuluma naye efonini ngendaba yecertificate nje kuphela nami ngaze ngazibuza ukuthi kanti le certificate sinani njengoba ngisithi mina makuukuthi sinenkinga le certificate sengane ukuthi siye kuyona asiyekwe anginankinga naleyo nto leyo kuyobe unembezi uyosala nayo ukuthi kuyiqiniso kangakanani akwenzayo yabo lokho akushoyo ukuthi imali angiyithumeli wara kunezikhathi engingayithumeli kodwa mina imali ngiyayithumela ekhaya bengisekhaya ngoMay ngifike nje izingane ngenza yonke into ekufanele ngiyenze yabo uma khona okuncane umama wamkela yonke into oyifikisa kuyena njengoba ngeke ngisho na kuye ngithi even u200 yabo ngendlela umama ayiyona uzowamkela lengane le ihambe ina 13 months igule yajabuka umzimba wonke uyezwa wayengayicheki nakhona lapho lokho kwangihlupha nami ukuthi why engayisheki kusho ukuthi yena kunezingane ezingcono
kunezinye izingane zakhe yabo le incane ngize ngisho ngithi lengane incane kunazo zonke lezi izingane awukwazi ukuthi lengane ungayisheki ngalendlela ongayicheki ngayo awufoneli labantu bekuze kusize makwenzekile wafika kimi yabo ngifike ngifone bese ngimkhulumisa noma yabona lento eyenze ukuthi ngize ngizofika la ngishilo mina ngathi angikwazi ngihlulekile ukukhuluma naye ngoba ubese ngibiza ngamagama engeke ngikwazi ukuwachaza la bengingawalindelanga ukuthi angaphuma kuye uyabo ngangiwazi kulowa mama wengane lezi engangimshadile ngamtshela futhi naye ngathi yabona angisakwazi ukukhuluma naye ngoba mina angiyazi into kanjena yabo ukuthi ngibizwe ngamagama so angivele ngimyeke angisakhulumi naye namanje ngoba ngamnika isikhathi ngathi mina akagonyuluke ngafona kulowa mama ngathi akangithuke asho yonke into afuna ukuyisho washo waqeda ngasho ngathi hayi gcinela ukukhuluma naye namhlanje njengaye lo nje ubangingize ngathatha isinqumo sokuthi ngikhulume nani ngibonile ukuthi ngeke ngisakwazi vele ukukhuluma naye ngoba izinto angibize ngazo ngendaba yecertificate izinkulu kakhulu bezingafanele nakuye ukuthi zingaphuma okay ke butwana ungibambe lapho ngicabanga ukuthi uyakhumbula ukuthi ngeke ngayisho nami lento leyo ukuthi uthe uke wazama ukukhuluma nawe njengoba eseyisholo futhi phambi kwakhe ngeke ngisakuphinda kaningi because nasekuqaleni ngikushiye uke wazama ukukhuluma nami hayi ngecertificate ngemali yengane okay yes nakhona ngawubuza futhi lo mbuzo ukuthi babo ubona ukuthi imali kuboya ngiyisi ngoba ngingafuni yeah lamagama athi ngimphenduwe ngawo ngiphendula amagama nami beza kimi beniphendula wakho ukuthi angigcine nami ngiwaphendula okay ngoba noma athiwa bengathula yabo njengoba sinaye ngiyaza washa amagama washini akukho izinamthi ngiwasha amagama awasho kumina kodwa bengayitshela ukuthi aphuma kuyena yes ebengamahle ndawo zonke yes okay njengoba ngisho ngithi baboy uthathe ukucaswa kwakhe nokuza kakhulu izinto wathatha ukucaswa kwakhe wakujijela kimi so emhlabeni la akekho umuntu angazi ukukhuluma igama elibhlungu yeah ngeke ukujikijela amagama jikijimela gama ngingakwazi kwaphindisela kuwena noma athiwa bese ngihlonipha kanganani kodwa mangibona cha phela abola kuwena akusekho inhlonipho ke la kimi shuthi uyayidilikela nje okay fine ubaba wengane impela futhi ngimhlonipayo kodwa le ekanje ebonje bethi ngiyakwazi ukwakhipha lo ngigama nami bengengikwazi vele ukwabekezelela siyafana ufakazi futhi angikazi ngize ngikhipha igama engasile kuyena mina uma ngakhuluma iqiniso engayibuza ukuthi wabe ngize ngikhuluma igama bekusukephi bengize ngisusa bekwenzakalani ngiyakwazi ukukhuluma lokho kodwa uyazi sithi ngathana naye nkazi ngize ngiwashe kuyena lo magama engangifanisa nje noma wengane yakhe mayithanda kodwa lo wengane yakhe wayemthiwa ngisho phambi kwami ngizwe angaze ngiyenze lo nto mina baboy angaze futhi ngikhulume naye rafu ngize ngikhuluma nje naye rafu ngoba naye bekhuluma rafu nami bekufanele ngenjalo mina ngithule ngamukela ukuthi yena ukhuluma naye rafu nami okay anginankinga ke nalokho isiphetho salento baboy ayidingayo yini ngoba leyo ukuthi njengamanje ngisagulelwa akayizwa futhi akanankinga nayo njengamanje ngiyamthetha kwamina lo2000 angudli ngisasiza ingane ongakuba no boy ngizomsiza leyo kutshabuka angeke ngize ngisho ngiyayazi ngeke ngisangiyazi into engiyazi ngazi ukuthi uboy wayinamaqhuqhufu emzimbeni yezwa egcwele ngisho ekhanda kodwa ukuthi kwakuyilonda wayitshapukile akunjani angiyazi lonto okay ngoba ngiyayibona vele ukuthi ilokho ihamba entweni eyodwa okay angibuye la ngiyazi nanivumelene ngengane kodwa ngazi nibhuti wami noma uyayazi yini lento yakithi kwaZulu noma yesintu sisi umZulu okay le eyesintu eyaye iyenzeke emakhaya uma kuukuthi umuntu wesilisa wonile emzini thizeni bese kuba ukuthi kuba nezinto oyuzenze ukulungisa lelo phutha noma umunengane nalowo muntu kuye kube nezinto zesintu ezenziwa umnikazi noma ubaba wengane ezenze ekhaya kubo kwentombazana okuyizinto esicindezeleka kuzo futhi thina singabantu besifazane uma sesihlangabezana nezinkinga njengoba udadewethu ethi akazabonisane nomalume bakhe noma nobhuti bakhe ngokuthi uzohambisa ingane engicabanga ukuthi uma bengalubona lolu daba ukuthi inkinga isize yafika la ekuthenini izizodlalelwa phansi umuntu ofana nami bengasho ukuthi kakade wawuyihambise kanjani ingane samke wayisa kubo ingazanga yalungiselwa izinto zayo na engicabanga ukuthi izinto zokuqala lezi abangibuza zona sisi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ingane ihambe yekubo ingazanga yalungiswa ngazi noma ukhona yini enakwenza ukulungisa lokho mhlawumbe noma ukuhlawula izinto ezikanjalo ukuze ngizokwazi ukubhalansa noma ngiqhubeke nalenkulumo yami kwenzeka sisi akaze kwenzeke lutho mina ingane bengifana njengomuntu obeyintshontshile
Okay. kaBoy. Okay. Ngoba sicabangela ukuthi ingane kanje. Ukuze Akekho iphile njengoba ingane. ngisho ebazalini akekho umuntu owaziyo. Okay. Nansi ke indaba isikhona njengamanje engicabanga ukuthi nabo bengakubuza khona even ngathiwa kufika ubhuti wakho noma malume wakho esifica singena la angakubuza ukuthi wawukhulume nobani ukuze ingane zihambe. Okay, angikho-ke kuleyo. Angazi noma bhuti wami uyazazi yini lezo zaba eziye zenziwe noma kuye kukhulunywe ngazo yithi thina kwaZulu ukuthi kunezinto okumele uzenze ezisuke zimayelana nengane na. Hayi ngiyazazi sisi ukuthi Okay. ingane kufanele uwenze something. Yes. Okay. But ke njengoba isekhaya nje mina bengisacabanga vele ukuthi ekugcineni kufanele kube khona engikwenzayo yabo Okay. for ingane yabo. Okay. Ngisahlanganisa izinto zami. Inkinga yami nje ukuthi sengiphazanyiswa ke ukuthi uma ngikhuluma naye mina ngifuna ukuthi icertificate sengane asize kuyona. Mina bengeke ngivele ngisuke ngimdumele nje yabo. Yeah. Uyena obenolaka ngenxa yobecabanga ukuthi icertificate sengane ngisifunela ukuthi ngihambe ngiyodla imali yengane yabo. Uyena osuke yilolo laka lolo wangena kimi yabo. Okay. So anginankinga ke njengoba esho ukuthi uxakekile mina ngikaze ngimcinezele uMakaBoy. uMakaBoy uhlale kakhulu nami nalezi izingane lezi. Nami ngiyothuka mama ukuthi wayi ngingasakwazi ukukhuluma naye ngoba sase sikhuluma ukuthi noma singaxabana yabo singezwani kodwa eyokuthukana fanele ekusalayo ngoba sinengane. Okay. Ekugcineni kwayo yonke into fanele sikwazi ukukhuluma ngengane kodwa ngenathi ngone nje ngokuphatha certificate sengane. Okay. Ila ngimoshe khona mina. Okay. Nansi ke into njengamanje sibekwa isitifiketi sengane uthi uMakaBoy akanankinga nokuthi singahamba kodwa hayi manje. Okusho ukuthi singahamba ngesikhathi yena ayobe sezizwe se-right ngaso ukuthi asisekhaya. Ungilungise dadethu mangisho kambe. Kahle kahle isitifiketi sizohamba sekhaya sisi. Kodwa bonje wasekwenzeka kanje. Yeah. Sekufanele nami yonke into mangiyenza. Qala ukhulume nabantu. Qale ngikhulume nabantu abadala kuze yenze ngoba ekugcineni kosuku futhi kuzophinda kube nje. Yeah. Bese ngithini mina? Yeah. Usho njalo kudadewethu engicabanga ukuthi yona into ibisilethela ekhaya eyokuzozwa noma ukuzozama ukulungisa kuyo leyo ndaba yesitifiketi. Uthi ucela isikhathi sokukhuluma nomndeni wakhe ukuze ngelinye ilanga mawusumjikela mfowethu akwazi ukuthi abe nabantu emndenini abazobe belwazi ukuthi benalo ulwazi lokuthi ingane iyahamba yayohlala kuphi sahamba kanjani isitifiketi yini futhi eyadala ukuthi izihlale khona ngoba akalazi ukuthi ikusasa limphatheleni niyovuma yini nayo noma mhlawumbe yena mehambe emhlabeni kusala abanye odadewabo masebethi bayakufuna noma kusala abantwana bakhe besale bethi bafuna umfowabo ngabu bese begcina bengasakwazi ukuthi bemthole. Uthi usecela ke uqale ekhulume nabantu abadala kuqala ukuze ezokwazi ukuthi athathe isinqumo esizomsiza noma esizomfakazela noma abe nabantu abazomfakazela ngelinye ilanga. Iyahamba njengamanje Yeah. iyekhaya ayintshonjwa uyabo. Yes. Yinini eniyongifakazela uma sengijikele ethi ngiyintshontshile Okay. yabo. Kuphela mina ngithuswa yileyo ukuthi kanti isilwiswa yini mangaba kufanele icertificate sayo siye ngakuyona yabo. Yeah. Yini lesixabanisayo Okay. noma mhlawumbe uMakaBoy ucabanga ukuthi kuzofike kuvalwe igrant yomntwana yabo. Ngicabanga lokho mina ukuthi usabela lokho ukuthi kuyofike kuvalwe igrant and then ingane ibisiholelwa ngasekhaya yabo. Angabi sayithola le mali yengane yilokho engicabange ukuthi kumphakamisise ulaka. Sengithi kuyena leyo nto leyo mina ngeke ize yenzeke uma yena ebenza ubulungiswa for ingane yabo. Yeah. Ngeke ize yenzeke leyo nto leyo Yes. ukuthi avalelwe ingane kukhulunywa kahle yabo. Ngeke ize yenziwe leyo nto leyo. Okay, asimnika isikhathi ibhuti wami akhulume nomndeni wakhe ukuze ngelinye ilanga engeke ukuthi mase sekwenzeka izinto ngoba silazi kusasa lesiphatheleni sekwenzeka izinto ngendlela naye ayisaba ngayo bese kube ukuthi akasenayo indlela yokusho uzothi kwafika usisi wayethu uStetelekhu wafika wagcina secinezela ukuthi ngisikhiphe same time ngingakhulumile nomndeni wami. Asimnikeze udadewethu isikhathi sokukhuluma kahle nomndeni wakhe bembonise ethatha isinqumo esi-right azovumelana naso nomndeni wakhe ukuthi silungele yini noma basibona selungile yini bona bewumndeni bese uzwa kuyena. Yes. Anginankinga futhi nalokho. Qha kuphela njengamanje ngi-right ngoba usekhulume kahle kunendlela kade ekhuluma ngayo ngize ngicele
wena mama ukuthi ungilethe yabo. Okay. Angisenankinga manje sengizizwa ngconywana kade ngigula mina ngiguliswa ukuthi yini esixatshaniswa iyona ngoba kuyo yonke indawo abantu even ama social workers ayakhuluma ukuthi ingane ayihlukane nezinto zayo yabo. Yena njengomama akakaza kuzwe yini lokho yabo. Yiloko okungixaka ukuthi why siyilwa thina uma sikhuluma ngengane yakhe. Asimnikeni ithuba khulume ngoba sekumele siyiphethe manje. Kukhona konke ke lokhu sekukhulumekile. Le yengane engichaza ukuthi angeke sisingihlule ukunikeza ingane imali yayo. Iyayisho namanje. Yes. Boy angekwazi nimhlampheke noma ngingavumi ngizosho nje kanje. Ukuthi ake ngibekezele ke ngidile nalenkinga yalengane. Because akekho umuntu umuntu ongangisiza kule nkinga mina efanele ngibeke yona. Ingane mesithanda ukuba ngcono. Ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ingane ibe right. Yabo njengoba ngithi ingane mawukuthi baboy siyasinda ukuthi ihlele ekhaya ngoba njani ayi ukuthi ngishiso ukuthi ngiyifuna ngenkani. Ngishiso obuhlungu bokuthi ngeke ngikwazi ukucaza le mali because nale mali ayikho yabo. Njengoba ngisiza lo muntu kwamina ngitholi lutho. Yezwa. Engeke kwazi yini ukungibekezela ke kuleyo nto ke. Until ingane ibe right. Nasi sicelo Hayi useyakhuluma uyabona nje lento le ayikhuluma manje. Into engabe ebeyenze nje ibe simple kudala uma kaBoy ukuthi akhulume ngalendlela. Yabo ngize ngicele nina nje yilento le eyenzekile ukuthi mangikhuluma ngale certificate salengane kuvele lamagama angisabisayo ukuthi ngawakho ngazibona ngingeyondoda futhi ngitsheliwe uyabo. Ya ngiyazazi ukuthi ngokuthi ungazi in and out ukuthi uzekuvela lelo ukuthi ayona indoda bekusuka phi ngicela singabuye lapho singayifaki siyedlula lapho right. So njengamanje into ebekufanele uba ngabe uyikhulume kudala leyo azehlise nje njengomuntu yabo akhulume nami kahle. So kunezinto eziningi la ekufanele ukuthi mhlawumbe uyazifuna emqondweni ngoba khona impilo esesike sayiphila naye engizwiswe ubhlungu kwehla amabhlokwe uyabo. So angifuni futhi ukuyikhuluma leyo. Ngifuna ukuthi uma kaBoy angihloniphe nami. Alright. Ngifuna uma kaBoy angihloniphe. Ayicabangela ingane yakhe yabo. Angacabangeli lezi ezinye izingane nayo leya seyike yagula njengalena athi iyagula. Okay. Kodwa akakunankinga uma nesicelo esikanjena ngizoyilantuka ngizothula aqhubeke yabo. Uzozibonakalisa yena akukho umuntu futhi azobe yamlandele ngasemuva yabo ngalento le. Uzoyekwa nje aqhubeke ngendlela afuna ukwenza ngayo yabo. Ingane ayisihluli thina ekhaya uyabo. Kodwa kuphela besifisa ukuthi nakuyo ngoba vele bengicabanga ukuthi hayi mhlawumbe unethezekile uyabo njengobesho nje. Bengizicabangela leyo nto ngoba phela njengoba nakimi wafike wahlala ngangisenza konke kufanele ngikwenze uyabo. Mina nganginecard engangisebenza ngalo ukuze kube right wonke umuntu uyabo. So ke kwashabalala ke yonke leyo nto. Asingasayidonsisike ngoba isivumelwano sesiyaphuma phakathi kwenu nobabili. Uyasicela isicelo sakhe uyasunderstanda futhi ngokusunderstandayo ukusho ukuthi ucela umlindeke okungcono alihambe leli banga leli lokuthi azama ukusiza umntwana wakhe ongaphilile okuzothi uma eselulamile bese yaqala enza njengokwesifiso sakho. Ngicabanga ukuthi dadewethu usho kanjalo. Engicabanga ukuthi sesiqedile ke thina lwethu udaba namhlanje usisi uyasho ukuthi akanqabi Nestifiketi kodwa ucela ukuthi aqala khulumisana nomndeni wakhe bese eyakuyasidlulisela kuwena. Okwesibili akanqabi nemali yegrant yengane kodwa ucela ukusala secimeza kokugcina kule ngane yakhe engaphilile ayihlanganise nayo akwazi ukuyozamela yena usizo bese kwazi ukuthi abuye akhokhele abuyisele imali yomntwana la ingane ehlala khona. Hayi lokho kuzokwenzeka bekuvele kungenzeka ifu ebengenzi ngendlela enza ngayo izinto. So akunankinga ke sidlulile lapho singayivala mama. Ngiyafisa ukuthi nibambisane ezintweni eziningi ngoba ukube benibambisene futhi na understandana ngabe angibanga bikho mina la ukube mhlambe benibambisene ukube manje impatha kabi yonke lento akukho la singabambisana ngakhona. Boy siphazamisane la angiphinisele ngamagama nami ngamphinisela ngawo ngoba ikhona sizathu ke siphazamisa ukuthi akahambe ezefike kuwena kuphela. Kodwa nje the rest angiyiboni into kasixabanisa nobabho ukuthi ngingakhuluma kabi naye kanjani akukho la ngiyakhuluma kahle nakabi naye khona. Yabo njengoba ethi uyadinga ukuthi ngihloniphe nengane nami ngiyasidinga lespace asishoyo ukuthi naye ngihloniphe nami ukuze ngikwazi umuntu kanjani umuntu ongahloniphi nawe.
Ukuyezwakala. Enye into baba into engifuna ukisho iyodwa. Mina ukukuningi nami ngakunika ngoba ngiwethemba. Ngitshela ukuthi ayikho mhlawumbe into ongayenza. Yabona? Yabona nje manje nje angazi futhi ngempela ngisayibuza angazi kwenzakalana angazi. Kuyezwakala. Ngicabanga ukuthi owethu umsebenzi thina njengostetele committee sesiuphethile wanamhlanje nazama ukuthola isivumelwano lapho nalapho navumelana ngokuthi nizobambisana kanjani ukuya phambili nikwazi ukuthi nilungise lento ngoba ibhlungu into uma isizofaka ingane phakathi noma ngathiwa izine ezisuke zenzekile phakathi kwenu nobabili kodwa ngiyaye ngithi mina ayingasetshenziswa ingane ukulwe ezinye izimpi ezisemasayidini akungavuki izinto eseyizocinezela ingane ngoba nakho kusahambanga kahle kini nobabili noma ekubambisaneni kwenu nobabili ingane nje ngiyaye ngithi kuyaye kungikufisa ukuthi engathi ingabekwe eceleni ezintweni ezithintanina nobabili noma engabonini ngasolinye kwenu nobabili kodwa ingane niyazi ukuthi omunye naye umzali wayo nomunye futhi ngokunjalo uwumzali wayo. Mina ngifuna ubaba ngifuna ukumtshela nje ngim-explain nje into ayizwe. Anginankinga nento ayenzile beyenza ngokusuka enhlizweni yakhe futhi efuna ukuthola isiphetho sayo. Kodwa yabo njengamanje njengomuntu oyintombazana ekhaya ongenamuzi. Njengamanje ngisazothwala ingcindezi ukuthi labantu bebela bezonzana bangene kanjani yayizwa leyo nto bengena ngubani baba ngizele kuyena yebo ngizele kuyena and nawe uyazazi into ezenziwayo emzini yabantu ngizele kuyena ngizothola icandle ukuthi uyazi akazangena egcikeni noma befika ubephela somewhere ngime naye lapho sixoxela siqahamba ngoba bengihlonipha ukuthi angene ekhaya hayi ngwana kube ngimnyanya ukuthi angene ekhaya ngoba kungcono kodwa ikini noma ningelutho uyahlonipha yabona nje manje ngiyazi imibuzo omningi kuno auntie la iduza imsho banibonile ngisazokhuluma yonke lo libhekwenze njani lezo konke lokho wena akezi ukubona kuyingcindezi mina kodwa ke it's fine ngicanga ukuthi okulungelene naye njengamanje usekutholile and uunderstandile ngendlela asho ngayo kodwa i-wrong lento ayenzile ilokho nje ngiyafisa akwazi u-wrong cause akaza kwenze kwabanye abantu kodwa uzokwenza kimi anginankinga ukwenza ngendlela kwenza kodwa the time ekwenza akakucabanganga ukuthi kungaba ukuthi ngalesikhathi ngiyongena kulowa muzi kuzothiwani kuyongena bani kulowa muzi umfana uzalise khona odelelile nginabo babenga nje webesho akekho kodwa kangenela ekhaya icekile njengamanje mina ngumuntu nje odela abantu bala ekhaya nje badelelile nje fanele ngilwe naleyo nto ukuthi zibe right umuntu wakho umuthana naye ukuze umndeni wakho umthande umlwela wena njengamanje ngizofana nomuntu oyenze njani oweyisiku kusho ukuthi mina ngithathile inqumo hayi njengoba ngisho mina ukuthi ukube yena ebenze ukuthobeka kimi akhulume ngalendlela akhuluma ngiye ngacabanga mina ukuthi vele uzokhuluma ngemoto ngize ngiyongena le emakhondweni nabantu egcekentini azokwazi ukukhuluma ngoba mina uhlulekile ukukhuluma nami yilokho okuzenzela noNkulunkulu uyazi ungcono wena ngoba phela uyazi ukuthi uthanda zonke izinsuku uyazi ukuthi angaze ngilisane nababona since ngasuke uzakhe ngaze ngixabane nawe yinye nje into esiqhathile kuphela lebi ngakwenza ukuthi wena uzuthatha abantu balethe la njoba ngisho ukuthi angikubambele kusobulala sayivala ngicela siyivale ngoba sekuqediwe manje sengicela ukuthi sicela indlela siyabonga dadewethu ukuzwa nje uhlangothi lwakho nokusinikeza isikhathi sokuthi sikwazi ukukhuluma nawe sesicela nje ukulibonga ithuba bese sicela indlela Ulibonile kambuke lapho ngasekhaya udaba labo kabanzi beyibikela noma bekhiphelana ingonyuluka sithola namhlanje ubhuti sethuse ethi ngithathe isiteteleko hamba nami ngifisa ukuyokhuluma noma womntanami ngithe mangikhuluma naye ngifisa ukuthi isitifiketi sengane siye ekhaya la ingane ehleli khona wavuka ngolaka sekunesikhathi eside ngoba ingane yafika ino 13 months ekhaya isize yahlanganisa 2 years manje kodwa isitifiketi sayo nekhadi layo leqolo lisahleli ngakuyena umama manje yasikhathaza lento eyokuthi ingahlala kanjani izinsiza zengane noma zingahlala kanjani izinto ezibalekile kangaka kuma wengane ekubeni ingane ingahlali naye sithe masikhuluma naye thina ngohlangothi lwethu kwatholakala ukuthi asivumelani noma asibibiki isivumelwano phakathi kwethu sengifisa ungenelele manje sahamba ke sahlala nabo phansi ngeke ngasithandi isigameko sikama wengane nobaba wengane ngoba lento isuke ithi kuba nzima kakhulu noma iyatrika
omunye umuntu uye ayibone ngenye indlela noma ayithathe ngenye indlela. Kanti into thina sithetele kumida esuke siyilandelela kakhulu ukuthi ingane ayenzeleke phela iqiniso. Ingane ayingayitholi sisokola ekubeni kunesondlo sikahulumeni asikhipha wathi asilekelele yona sisuke sikhathalela yona kahle kahle. Manje silibonile kudaba lwabo ukuthi sekuzohamba kuze kugcine kuba nezingxabano ezingenasidingo, kugcine kube khona ukungazwani okukhulu noma kube nemiphumela engemihle kahle ngoba ingane ihleli ngakubo kwabhuti. Wayibekela udadewethu ngesayidi lakhe wathi cha Sitetelekhu nami ngizwile ekhuluma nami kodwa nginezizathu zami zokungavumi ukuthi isitifiketi siye kubo kwengane. Inkinga enkulu ukuthi uyihambisa kanjani ingane uthi ayohlala la wena ungathembi khona ukuthi ngelinye ilanga ngeke beze bekujikele na. Okwesibili udadewethu unezinto ezinye azifihlile empilweni yakhe noma owayezifihlile ezingakili iqiniso neze okuthema seyithinta wabonakala noma wangafuna ukuphumela obala ngazo ngoba enamahloni azo noma ebone ngathi kuzohlekiswa ngaye. Akusiyo ke futhi inkinga leyo ngoba wokwakhe kubhekelele kuye kodwa inkinga uma sekuhlukumezeka ingane noma ingane isigcina ithola isokola ekubeni ikhadi leqolo lihlala kwenye indawo lingekho la ihlala khona. Kanti iqolo elikabani noma uhulumeni usikhiphelani isondlo esondla izingane uma singeke size silekelele zona izingane na. Inkinga lento inkinga mbukela lapho ngasekhaya ngoba uhulumeni uthi le mali ayilekelela ingane ekuthenini ikwazi ukukhula kangcono noma ayisize ezintweni ezithinta ingane ayingenzi izidingo zethu thina singabazali ngoba kahle le mali iyodwa nje ayikisi isondle siphuma kubaba wengane ayikisi futhi isondle siphuma kuma wengane kodwa isondle siphuma kuhulumeni esilekelela ingane yabo bobabili ukuze kugcineni ingagcini ibonakala njengengane engenayo impilo ekahle noma engalulekile noma engekho kahle esimeni ezinsizeni zayo zokuthi ikwazi ukukhula noma ikwazi ukuphila. Kahle iqiniso lithi akusiye kamama imali futhi akusiye kababa ngokunjalo. Yikho ke kungavumelekile ukuthi ingane ihlale ngapha iqolo lihlale ngapha lidliwe womunye umuntu ngoba suke kudalela ukuthi linakekele ingane. Nina nobabili mama wengane nobaba wengane nisuke nifana nabantu abangondlile uma kuukuthi akukho enikufakayo kule mali noma ukueda kule mali kahulumeni ngoba kakade akusiya imali ephuma ephaketheni leni. Inkinga ke thina bantu besifazane kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi uthola ukuthi sihlala nezingane esigamekweni noma sihlala nezingane ekhaya bese sibone ngathi thina senza kangcono kanti nathi sisuke singakazondli izingane zethu kodwa isuke zondliwe uhulumeni. Imali yeqolo ayisisi isondlo esisuka kumama wengane noma kubaba wengane kodwa isondlo esisuka kuhulumeni engathithi sisonke siyiSouth Africa singayiqonda leyo nto ukuthi le mali akusiye yethu futhi akusiye ingxenye esuka iphuma komunye womzali kodwa ingxenye ephuma kuhulumeni asilekelela ngayo ukuthi nansi ingane isikhona ayingabulawa ke indlala ngoba nakho isikhona. Kodwa bona namhlanje ngicabanga ukuthi wonke umuntu usitholile isifundo sokuthi imali yeqolo nesitifiketi sengane akube khona la khona ingane ukuze kulekelele ingane ekuthenini ikwazi ukuphila kahle empilweni ngoba nawe umzali awuhlukani ne-ID yakho ayikwazi i-ID yakho ukuhlala eMpumalanga wena uhlala eKZN. At the end of the day i-ID yakho iyinto noma iyinto egunyazayo noma eqoqa ubuwena ubufakazi bokuthi wena ubelonga la eSouth Africa. Uma usihlukanisa ingane nesitifiketi sayo uthi yona iphila kanjani kukuhlula wena umzali na. Odabeni namhlanje sisitholile isifundo ukuthi izinto zengane ayihlale la ingane ehlala khona. Imali yeqolo yengane ayidliwe la noma ayenzi izinto ezizolekelela ingane ukuthi ikwazi ukuya phambili. Uma mmuke lapho nawe ngasekhaya unenkinga ungena ku Facebook lento ngihlezi ngiyigcizelela kodwa ngiyangimangaza mase nginibona ku TikTok nizongibuza ukuthi nenze njani. Ngiyaphinda ngiyasho ngena ku Facebook usearch Sitetelekhu Media
bese ungena ku-inbox ubhale udaba lwakho bese ushiya inamba noma ushayele le namba elanga ezansi ukuze ukwazi ukusizwa yisteteleco media noma uma ufisa ukwazi noma ukubuza ngokuthile kwisteteleco media ushayele le namba okuyesifaka la ngezansi. Uma uqala ukungena ku-YouTube channel yethu chofoza subscribe ukuze ube ngowokuqala njalo usteteleco mesephaka ukudla kanye nabanye ungasale ezintweni usteteleco azethulayo. Sibonga uthando lwenu, sibonga indlela enisibambisa ngayo kulo lonke udaba esithulayo. Niyabambisana nesteteleco nithi asiyilwe lempi njengoba ngihlezi ngisho ngithi impi yomunye impi yethu sonke asibambisane silwe nalesihlava ukuze sikwazi ukuphuma nesisombululo. Mina Ntokazi yakwaNdlovu usteteleco phansi emalmoti kuso leso sigodi ngisho njalo nangalesi sikhathi ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.